South Africa siyabingelela kuphi nakuphi lapha nikhona. Sinibeka namhlanje umhla ka-1 November 2024. Nibele umduduzo wamkhwanazi sivela kwenhlangano Ithuleleni Organization. Inhlangano yethu inhlangano elekelela umphakathi inkinga labo soke bebhekene nazo. Nenhlangano evocal kakhulu ezintweni ezithinta umphakathi. Suke zi-injustice nakulabo abasuke bethola mhlawumbe ukuthi bayahlukumezeka sikwazi ukubalekelela. Namhlanje ke sinibingelela singapha ecampus yase-UKZN ngapha eWestville. Angihambi ke ngedwa, ngihamba nobaba uDokotela uMpanza, niyamazi kakhulu akathuleleni. Amanye amaphila enhlangano ethi Thuleleni. Ngapha awungihleli nezimzimba kwethu. Ululu ubuyile. Ngihleli nenkunzi yami la eJongo uPhakamani wakwaSibiya. Bese kuba nomndeni ke wakamthimkhulu. Umndeni wakamthimkhulu ke sizochaza ukuthi ungobani. Into ke sibeka la niyakhumbula South Africa kuwona lenyaka uqala umfowethu uPhakamani wakwaSibiya oke wavela kuthina zethweleni ezocela usizo saleleleke ngesimo abhekene naso sokuthi ke wathola elimala ezandleni zomuntu athandana naye. Saliveza udaba lwakhe olathinta isizwe kakhulu. Kodwa ke kwase kuba khona lokho phela ukuthi abantu ke ngeke baye nganxanye bengawona amanzi. So ke thina njengenhlangano Ithuleleni ukuyibheka kwethu isimo se-GBV u-90% indlela otreateka ngayo ubone ukuthi ungathi akuhambi kahle. So ke icala ke lakho mfowethu ke lingene enkantolo, but ke uma lingene enkantolo bese kubhlungu into bese siyibona lapha enkantolo. Yes, uyibekile naye eyakhe i-testimonial enkantolo wafakaza kwaseke nofakazi bakho phakathi bekhona bafakazi le kwasengena naye kusisi. Into engisho ukuthi u-95% uyungatritheki kahle ukuthi iqiniso lingaveli libalance ngoba i-GBV it seems as if ifavor mhlambe enye igender kakhulu, even ngisho government, but uma sekuziwa ngakubantu besilisa ingabe naye leyo balance igcina inbalance. So uPhakamaneke nathi njengenhlangano Ithuleleni sithi abantu besilisa nabo bavele bakwazi ukukhuluma, sikwazi ukubalekelela kungaze kuphume isimo esandleni ngento ebingakwazi ukuthi inqandeke ilungiseke ngoba okuningi sithi sisho kulokonala ngomlomo kulungiswa ngomlomo. So ke ukuba kwethu la namhlanje sihamba naye ke usisi nomndeni wakhe okuyena owagcina elimala uPhakamani esandleni sakhe la ethandana naye ukuthi babe la bakwazi ukuxoxa, bakwazi ukubuyisana okungavimbi kodwa ukuthi phela umthetho uthathe indawo yawo. Yes, leyo process izoqhubeka, but ke kune process lethu ejele khona kuthiwa i-restorative justice ejele le ekwazi ukuthi ke isigcineni kwakhona ihlanganise umsolwa kanye nommangali process abayenze ejele okufika uyibone. Nami ngihambile ejele ngaphakathi, but ke ofike uyibone ukuthi egcineni ifika sekulate kanti ifuna ngabe into eqalwa isaqala sekusa-early ukuze bakwazi ukubuyisana ngoba le nto isuke iyisilonda. Uma ngabe ulimele bese kuthi ngokuhamba kwesikhathi esaphola isilonda qale phansi kuzoxetshula isilonda ngoba isimo sithi noma usuzophuma ejele uyakwazi ukuthi abizwe umuntu okulimazile noma mhlawumbe okubophile nizohlanganiswa naye. Lokho kwenza ukuthi kona sekuvusa ke nawe leyo mjunju leyo ngento esuthe wadlula kuyona. So ke le esibuka njengamanje sithethe njengaleyo ukuthi egcineni ibizwa njengamanje ngokuthi i-VOD, i-Victim Offenders Dialogue, la khona behlala behlanganiswe kanje okuyena osuke ebophile nosuke eboshiwe bakwazi ukubuyisana. So ke okwethu njengoba sila ilokho ukuthi sobuyisana, but uDokotela uMpanza-ke njengomuntu osebenza ngesimo sengqondo naye uzokwazi ukuthi abeke ukuthi njengamanje ikuphi akubonayo ukuthi nendlela abangabuyisana ngayo nabo abafethu umfethu udadewethu nomndeni bakwazi nabo ukunikwa ithuba lokuthi bakwazi ukuthi baphendule bayixoxele. Sawubona Dokotela. Sibingelele inkwali yenkosi, sibingelele nababukeli beThuleleni TV. Sibonga ukuba ingxenye uDokotela uDisemba Mpanza waseNyuvesi yaKwaZulu Natal kuphiko lokwa occupational therapy. Kumsebenzi wami ke ukusebenza nokubheka isimo ngqondo somuntu, mental health ngesingisi. So sikhona ukuzolekelela abafowethu kule challenge ababhekene nayo yokuthi sibe nale dialogue ebalekile kakhulu ukuthi sibe nayo. So siyabonga ukuba ingxenye yale gathering. Sibona ukuthi umfoka Sibiya laphana nodadewethu bangaxoxisana bafike phi la bafika khona.
ngoba siyisizwe okusalayo, siyisizwe sinye, sifisa ukuthi kube nokuthula endaweni yethu, makonakele kulungiswane ngoba kuyonakala emhlabeni, akwenzeki ngonakala, kodwa kuyalungiswana futhi mase konakele bese kuyaqhutshekwa nempilo kiwe phambili. Siyabonga mfoka Mkhwanasi. Ngiyabonga Dr. Ngiyabonga. Ukuba kwethuke la ngane nje ukuthi asiphelele, niyabaza abantu abaseka nabo Phakamani nama-stakeholders amanye njengethemba nje le foundation nje nayo iyiphathi yethu, but okwamanje ubaba unjile ubambekile kuzoba usisi unokwanda Ndevu lo social worker naye okuyena walelo Phakamani kakhulu nasimeni sengqondo naye okwamanje kusangasekhaya ngoba usanothola umntwana, kodwa-ke nabo bayiphathi yale program esenza njenganamhlanje. Abanye sobafaka ngocingo nabakwazi ukuphawula, kuphinde futhi kube yingosi yethu okhosini ezweni sakhile esenzayo nosisi uMroza nomfowethu Dlameza kanye nomdidiyelo hlelo aba-2 usisihlengiwe benosphongo. Usithi masisuka futhi la nangolesibili sophinde siye futhi nakuyona ingosi nakhona siyokwazi ukuthi sivezele izwe ukuthi-ke abafethu kuxoxeke kanjani kuya phambili. Kodwa-ke ngingandi kakhulu, ngicela-ke manje ukuthi ngiyekele kubona umndeni nakuyena mfowethu bakwazi ukuthi-ke iqale isession. Dokotela, ngicela ukubuyela nje kuwena ngingakayi kubona. Udokotela njengomuntu osebenza ngesimo sengqondo nesomphefumulo sorry, umfethu Phakamani after uthola ikhesi yakhe ube umuntu kanjani emoyeni, ngidila naye ama-program ke besiwenza ukuthi akwazi ukubuyela naye afise umphakathi? Singakuveza ukuthi umfowethu Phakamani bekuyisimo esinzima kusaqalwa njengoba wakuveza nasekuqaleni, kodwa-ke ngokuhamba siqhubeka siyabona ukuthi hayi indoda ivukile, bathi abafana uvukile umalambane. Ivukile indoda ngoba isimo adlule kusona uPhakamani ngesingisi sithi body image disformation. Leyo nto leyo iyakwenza ukuthi uzizwe futhi wehlelwe isithunzi futhi uzenyeze futhi ungaziboni uyingxenye yabantu. Okudinga ukuthi-ke mase kwenzeka indlela zokuthi usizakale ukwazi na ukuphinda uzibone futhi uwumuntu. Ngicathi uPhakamani uzoziphawulela-ke ngakuleyo ndima, kodwa kwesikubukayo thina si-interacta naye sibona i-confidence yakhe isibuyile, sibona ukuzethemba njengendoda sekubuyile. Though challenges are still there, but he's above the challenges. Iyona into ebalulekile. Ngizongixolela ukuthi kube kuphutshuka isingisi ngoba sisebenza ngaso ulimi esisebenza ngalo njengoba sesikhungweni semfundo ephakeme, kodwa sesibona umehluko omkhulu kakhulu kumfowethu Phakamani, and we can see ukuthi uyaphambili futhi ngempilo ngoba noma ngabe udlule kusiphi isimo esikhulu nesinzima kangakanani, there is always a way to rise above that challenge, ube ngaphezulu kwayo. Akusho ukuthi ayisekho asinalo thina ulwandle lokukhohlwa, uJehova kuphela onolwandle lokukhohlwa, but siyakwazi ukuba ngaphezulu kwenkinga ngoba sithole usizo olufanele. Yeah. Siyabonga Dr. Jong. Angeke ngilethe kuwena Jong. Sinqanda mathe sakho lapha ngaphesheya. Kade usho la unqokola la. Utheni bafethu? Utheni khona igama lishilo utheni? Ngingawuthi ngiqamba mama utheni bafethu shonini? Utheni? Utheni? Awuzoyisholo yena. Jong. Utheni Jong? Before uqala. Hayi manzi yami. Kamba Mark. Jong mfethu. Angibingelele balaleli nani lapha emakhaya nababukeli ngibingelele khona la endlini la sikhona esihlangene ndawonye njengoba sengishilo ngibingelele nakwimanzi yami ekhethekileyo. Bafethu engingakusho nje mina ngicabanga ukuthi ngizobonga umdali nje kuphela kukho konke esengenzele khona nangakho konke sengidlule khona, cause mangibuka emuva lami ngibuka nesimo manje sokwenzeka ngaso, cha umehluko nami ngiyawubona, nami futhi ngiyawuzwa nasemzimbeni ngendlela kwenzakala ngayo. Nanokuthi ngilo muntu
ongafuni ukukhuluma kakhulu nanokuthi-ke angithandi ukubamba amagqubu kakhulu yabo because manje ngiyazi ukuthi vele ukubamba igqubu ubambele omunye umuntu igqubu kwesinye isikhathi ubuyilimaze wena ugcina ungasakwazi ukuqhubekela phambili nempilo. So ngicabanga ukuthi ngoba ngikulesi simo engikusona njengamanje sengikwazi ukubheka wonke umuntu engiphila naye la emhlabeni nasey'ndaweni nje senginokuyihamba nabantu uthando abanginika lona ukungamukela kwabo indlela esengiyiyona. So kuyangenza nami ukuthi hhayi ngibe nehope ukuthi hhayi no kuyaphileka ukulesi simo nanokuthi-ke baningi vele sebelimalile ukudlula isimo engikusona nami. So and nabo bayakwazi ukuphila so mina yini-ke ezongivimba ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphile. So kuyangithokozisa ukubona sihlezi kanje sizokwazi ukukhuluma sikwazi ukuthola nama-answers ukuthi sazi ukuthi kwenzakalani. Nanokuthi ngiyathanda ukuthi futhi kuyangijabulisa not ukuthi ngiyathanda kuyangijabulisa ukuthi mhlampe lesi simo esikanje esenzakalayo emhlabeni kube yimina kuqala engikwazi ukutshengisa wonke umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane ukuthi ukubambelana amagqubu akusebenzi. Nanokuthi-ke because kube mhlawumbe ngomunye umuntu mhlawumbe ngabe khona mhlawumbe into embi esengiyenzile ngokuthi sengihlangane naye usisi lo. So but manje ngoba nangendlela engikhuliswe ngayo ekhaya ngikhuliswanga ngodlame ngakhuliswa kahle. So kuzomele nami ngihloniphe abazali bami ngihloniphe ikhaya engiphuma kulona yabo. So nje kuyangithokozisa kakhulu lokho okwenzakalayo ngicabanga ukuthi konke kuzohamba kahle ngendlela esicabanga ukuthi kuzokwenzakala ngayo. Ngiyathembisa South Africa ngeke nginiphoxe. Ngizokwenza ngoba kuphuma ngaphakathi enhlizweni kumina not ukuthi mhlawumbe khona umuntu engimenzelayo eceleni cha ngisiza mina ngisiza omunye umuntu. So nje kongijabulisa kakhulu ukuthi kwenzeke ngendlela e-right sithembe noNkulunkulu uzosipha amandla ukuthi sibhekane nazo zonke izinto ezizozenza njengamanje. Ngiyabonga. Siyabonga Jong, siyabonga impela nansi imanzi yakho. Angazi ngiqale ngayo noma ngiqale nabahamba ngayo. Nansi imanzi sicele nayo sike sinike ithuba. Ngizobingelela bonke abalaleli usuku namhlanje la ngomhla ka-1 November. Lo enikhuluma naye okhulumayo uPrincess wakamthimkhulu. Ngihamba lana nomndeni wami sikanye nomndeni wakasibiya bese kuzoba abasuka eThuleleni TV. Silana ngenhloso yokuthi bakwazi ukusisiza ngesimo esike saba ngaphansi kwaso okube kwabasaba nengxabano nomuntu obeyipartner yami. So babone ukuthi kufanele ukuthi lento siyilungise ngoba ngaso sonke isikhathi ihlala kuneside le story noma ungasithola esodwa kodwa sihlala sikhona siba khona eceleni. So usukwini namhlanje lusuku olukhulu mina ngesimo sokuthi abantu bazi ukuthi engifisa ukuthi ngikutshena abantu ukuthi bazi ukuthi izinto ziyenzeka kepha kuyahlala phansi zilungiswe zixoxwe kuxolelwane kudlule ngoba esimeni esidlule kusona naye nangendlela yena alimale ngayo ukubi kwezinye indawo ngabe mhlambe sekuthathwa ibhamu kwawuhlaselwana lapho kodwa lolu suku ngoba ngithi nje lukhulu ngokuthi sikwazile ukuthi siphinde sihlale phansi ndawonye sixoxe sibonisane kube khona uxolo phakathi kwethu ngaphandle kwempi ebengaba khona. Kukhona konke osona namhlanje bengifisa ukuxolisa kuyena ngezinto ezenzekile. Yes kukhona okubuhlungu naye akwenzile kumina kuze kufike kulesi simo kepha nginokuthi okwenzekile kuyena kube nzima kakhulu kuyena nefamily. So sona namhlanje ngithi nje ngiyafisa ukuthi ngidlulise ukuxolisa kuyena njengomuntu obeyipartner yami. Okuningi nokuningi angifisa ukubala ukuthi mhlambe yena benza ukuthi nokuthi kepha nje ukuthi mina ngizithobe since ekulesi simo ngimnikeze isupport yami nefamily yami. Ngiyabonga. Dokotela. Nama. Yeah. Hey, Princess ne? Ngibhale kahle. Yes. Siyabonga Princess kokushoyo. Ngizomdedela uphamani naye ake aphawule. But ngifuna ukubalula ukuthi
kunezinto esiyayisithi zingema-principle mangabe umuntu exolisa noma ziyaye zibe yinto esiyayisibheke mangabe umuntu ethi uyaxolisa, right? Enye yazo eyokuqala ukuthi umuntu uyalicela uxolo. 2, umuntu uyakhombisa ukuzisola. 3, umuntu uyaveza ukuthi ulindele ukuzwa ukuthi uyalwamukela uxolo noma yini angayenza ukuze uxolo lwakhe lwamukeleke. Enye yama-pillars ukuthi umuntu uyaxolisa, uyabo. Bese ke kuba i-willingness ke to do whatever to show ukuthi umuntu uyaxolisa. Njengoba ngibala lezo zinto, I'm not saying uxolo lwakho aluzwakali because awuxolisi kimi, yes, but ngikunikeza amava noma izinto ongase uyibheke. Kuyenzeka kumuntu abe nemibuzo mangabe uthi uyaxolisa, kube khona imibuzo afuna ukuyazi, kube khona izinto afuna ukuzazi, ngoba uthola ukuthi uyalwamukela uxolo kodwa uthola ukuthi khona imibuzo alokho esele nayo, uyabo. Kuyasiza ke nalokho ukuthi ube willing ukuthi umphendule yonke imibuzo angaba nayo, umnikeze yona, yonke information esuke ikhona. Lokho kusiza phi ke ngane yakwethu, kusiza ekuthenini uxolo lwakho luhamba ibanga elide enhlizweni yalowo muntu, naye uyelapheka. Phakamani uyinsizwa elungile, njengoba echaza ukuthi akayena umuntu othanda ukubambelela emaqhubini nayo yonke into. Futhi ke to you Phakamani ngifuna ukusho ukuthi kuyiqiniso ukuthi uma ngabe ubamba iqhubu ulibambela omunye umuntu olimala kakhulu wena obambile kunalo mbambele, ngoba uma ubamba iqhubu kodwa noma esemcimbini mayefika lo muntu ombambela iqhubu usufuna nokusukuma uhambe, ungashiya ngisho inyama ushiye konke kumnandi ngoba sekufike lo muntu lo mbambela iqhubu. So umuntu olimalayo wena obamba iqhubu, uma umbambela umuntu iqhubu luthi usuku lwakhe luluhle, kade usmile, ujabula, uhleka, kumnandi, athi angathushuka lo muntu ombambele kuvele kuthi xifi enhlizweni, babona usemnandi, awusasmile, awusajabulile, mhlawumbe usithi hey bafethu yazi asambeni man, yazi sengifuna ukuya ekhaya, kanti inkinga sekufike lo muntu lo ombambele. So kuyinto enhle Phakamani ukuthi uthi awuyena umuntu othanda ulokho ebambile, ngoba lento osuke uyibambile ilimaza wena. Baningi abantu abalimele, abanye baze bazilimaza bona, abanye baze bahambe bayongena ngisho nosothandweni olungeluhle ngoba ephethwe inhliziyo ebuhlungu efuna ukulaya omunye umuntu, agcine ezilimaza yena ngoba ethulaya omunye umuntu, ngoba ethi nami ngifuna ukumkhombisa, njengoba echithile nami ngifuna ukuchitha ngimkhombise. Ubani olimalayo uyena, lo suke kuyena owenzile akalimali kodwa umuntu olimalayo uyena. So kuyinto enhle ukuthi nino babili nifisa into enhle. Asivimbi process enkantolo ne-justice system, kodwa siyathanda ukuthi nixoxisane, nilungisane ngendlela eningalungisana ngayo. Angazi uma khona ongafuna ukuku-add before sidedele uPhakamani, mhlawumbe khona into afuna ukuyisho noma khona akufuna ukusho. Kukhona so uyakuzwa kukhona indawo ezithintekile. Ngicela ukubingelela kubo bonke abantu. Nginovalo nongabi nakho ukuzethemba, kodwa ngizwa sekubuye ithemba enhlizweni yami. Okokuqala ngifisa nje ukukubonga ungakaqhubeki ukukhuluma ngaphakathi enhlizweni yami. Ngicela ukubonga kumdu ukuba thathe mina ngingelutho angibeke lapha engikhona namhlanje, ngisaba ngisho ukungena khona. Sonke lesi simo okukhulunywa ngaso la
nginamahloni mina njengomama ngaso. Ngumama okhulisela abantwana abaphambili bengekho besemuva ngingedwa engekho baba. Bebeyithemba kimina elikhulu bekhula. Namhlanje ithemba lami ngilibona lishabalele, nelomsebenzi wami engiwenzayo ekhaya ngilibona lishabalele. Okubhlungu kakhulu enhlizweni yami okudala ukuthi ngingazethembi noma ngikhuluma. Kwathi makuvela lo daba kade ngifihlelwe lona, umntana mengangitshenanga ukuthi unesoka alitholile sesebenza uthungathi. Ngithole late ngoba izinto sezonakele. Ngaze ngahamba ngiyothatha iloni ngoba ngithi ngifuna ukuthoba amanxeba esimene ngasibona ngicela ithombe kummeli. Ngathola ukuthi kwalo 10,000 engangithe ngifuna ukuthoba amanxeba hayi isinxephezelo awamukeleki. Namhlanje ngihlafunwa yizwe lonke. Babodwa bangibiza ngomthakathi, babodwa bangibiza ngalokhuya nalokhuya. Namhlanje ngifuna abakholwa abantu ukuthi lobo buthakathi bebe ngibiza ngabo. Mhlambe ngabe ibona obungihlalise lapho kube mhlambe ngakhipha umuthi kwafa umuntu. Ngixolise mangabe ukuthi lokhu kuzozokala kabi kwabanye abantu, kodwa ngifisa ukukhipha ngoba kuyienga kumina njoba kungavumi noma ngifaka ukudla. Ayimukelanga imali ngoba nganginenseka zokuba umama. Ngase ngizwile futhi ukuthi umama wakhe akasekho emhlabeni, so usenobaba nomama owathatha ubaba. Uma futhi nalokho kuzozwakala kabi ngicela ukuxolisa. Yebo, ukwangitshela undodakazi wami ukuthi kube kwaba nengcwabano lapha nalapha kwaze kwabale kwalahleka mhlambe umntwana. Njoba namhlanje ngithukwa ngakho umphakathi kuthiwa ngathatha imbuzi yakwasibiya yayodliwa ekhaya. Konke lokho ke angisenendaba nakho. Engangikhulekela impilo yami yonke njengoba lo nyaka wesithathu leli cala langena njengoba sezilaphumela emphakathini. Ngangikhulekela ukuthi uNkulunkulu ngicela ngisindisela yena ukuthi ngelinye ilanga ngikwazi ukuhlala naye phansi ngoba izinto ebengithukwa ngazo bengingazazi. Mina ngihlala ekhaya eMvoti. Izinto ebezenzeka othungathi bengingazazi. Namhlanje ngihamba inkantolo ngenxa yesisu sami. Ngiyabonga kakhulu kubo bonke abala endlini, ikakhulukazi umdu okwazile ukuthi ashiye iqembu okuyilona lona abelisiza. Wasikhombisa siwumphakathi ezweni lonke ukuthi akanalo iside lithathayo kodwa ufisa ukubona ubumbano lwabantu abamnyama luhlangene ngalo luhlobo uhlangene ngalo. Ngifisa ukuthi ke nakuyindodana yami lokho engakubona ngiqala ukumbona enkantolo. Kubhlungu kakhulu enhlizweni yami ukubona ingane nawe ungumama uzele umbone lelo hlobo. Ingakho ke ngangithatha igxathu lokuthi hambe ngiyofuna imali ummeli angikhulumele nabasenkantolo ukuthi le mali ngifisa kwazi ukusizakala lapha nalapha noma basekhaya bafuna ukugibela bakwazi ukuze makufika isikhathi seyicala njengoba manje liye emaphethelweni kodwa azi ukuthi abakubo kantombazane bavelile. Ngathola ukuthi kubaba wathi kafuna ukukhuluma namuntu. Ngathola ukuthi naye imali uyiphikile. Kodwa engifuna nje ukusho kakhulu namhlanje mhlambe ngizothola ubuthongo nokuthula emoyeni wami ngokwazi ukuhlala nalabantwana engihleli nabo la endlini. Ngiyacela uNkulunkulu angisize angikhulisela bona ngoba lokhu abakwenza namhlanje bengidamane ngikuzwa kuyiradio bengakaze ngibabone ngamehlo kodwa namhlanje ngibabona ngamehlo. Ilokho nje ebengifuna ukukususa enhlizweni yami ukuthi nalabo bebengithuka bengibiza ngazo zonke inhlamba ngifisa bazi ukuthi ngumama nginezinseka futhi lokho bebekusho ngami angikwenzi ngoba ukube ngangikwenza ngabe lo mntwana namhlanje sikhuluma sikhomba inqumbi yethuna kodwa namhlanje sikhomba izibazi alinyazwe kuzo indodakazi yami. Engcwabanweni yabo kwangafanele kuze kufinyelele la ekutheni kube khona olimala ngalolu hlobo. Namhlanje ke sizolapha umphefumulo. Ngiyacela abakwasibiya bonke, ngiyacela umntwana yena ozwa enga kakhulu uma ibheka thina mhlambe ebheka ukuthi mina ngingumama onjani. Akuyona intando yami futhi akuyona imfundiso yami le ngayifundiswa. Ngizala ekhaya eShowe. Imfundiso engiyaziyo ukusithoba komncane ukuze nakwazi ukusithoba kuwe. Anginawo amazwi amaningi. Kodwa nje lokho bengifisa ukususa. Ngiyabonga kakhulu emphakathini wakithi. Ngiyabonga kubantwana bami, ngiyabonga kumdu, ngibonga wonke umuntu ozolalela lolu hlelo esizolwenza la namhlanje. Amen. South Africa siyaxoxa nje ukuphazamiseka. Ngithi nje introduce sokhona amalunga sesijoinile amalunga aphakamana. Cha ukuthi bade elokhe bacheha ocingweni omalume noma babncane.
omalume bakhe. Nami ngixolisa ngathi lokhu ngi-up and down nje iy'ngcingo ziyangena ngoba silungisela indaba yokuMnambithi kusasa kulandwa intando esibhedlela. Kodwa-ke ngizocela nabo mhlawumbe ukuthi-ke sibanike ithuba bazisho amagama siba-introduce ukuthi bawobani. Ngiyabingelela mzawethu umfundo mina wamtshana umshana lo uzala udadewethu ngingomncane-ke mina komalume bakhe bakhona-ke abasemva kwami kodwa bakhona abadala futhi kunami njengoba ngithi ngingomncane komalume bakhe. Angibingelele bafowethu sibonge ithuba sinibonge bhuti uMdu ethuleleni nabahlobo bethu bonke. Cha singaba kwamtshana umfowethu eseshilo iqiniso ngomshana wethu ke lo sesithutshiwe ukuthi ake siphuthume size ngapha sibe kanye naye sibone ukuthi kuhamba kanjani. Siyabonga. Nisixole nje usizo lokuhlupheka kathuleleni kube nje ama-mic sinawo wonke nje ngabo wonke nibamba-mic. Umthwala kanzima. Umuntu une-mic yakhe. Umthwala kanzima. Siyabonga bomalume ukusijoyina. Mina ngumduduzi wamkhwanazi sivela kwenhlangano ethuleleni ubaba uDr December Mpanza. Yebo sisebenzisana naye kulesi sikhungo silazi khona namhlanje ngosizo lwakhe ngobuye ingxenye yokulekelela kwithuleni emphakathini nakulela kumfethu uPhakamani. Bese siba nomndeni ngapha kwaMthimkhulu. Yes umama namadodakazi akhe ne-family member udadewethu. Inika nje mhlambe i-brief background encane ukuthi yini sihlangana mhlambe namhlanje la. Njengoba nazi udaba likaPhakamani umshana nokulimala kwakhe wezi lezocela usizo kuthina ithuleleni sakwazi ukumlela kwamandla samlela ngamandla singakwazi ukuthi sikwenze kwaze kwahamba kwaze kwafika isigaba sokuthi kiwe ecaleni. So ke udaba lwakhe ithema lifika kuthina laphakamisa izwe ukuthi le mcibisho lekhona yokulwa esoka besimame nesoka besilisa wawuyibona ukuthi sekunokukhombana ngamazwi nokuthukana khona abasesadini lakho usisi khona abasesadini lakho Phakamani ngapha. But thina njengenhlangano yokuthuleni akukhona ukuthi ukugqugquzela into njengalezo ukuthi okwonakala ngomlomo akulungiswe but kodwa umthetho bese uthatha indawo yawo ngoba lokho sobe sezana ukuthi nohulumeni uma ukuthi uyibambile ngeimpondo ayibhekisa phansi kodwa ethi unibhekise phezulu ngoba uyabona ukuthi kulesihlaba sokuba khona sobulili ngathi akubalansile kuno hlangothi olusekelwa kakhulu uhulumeni ukuthi makhala nohulumeni agxume manje bese kuba khona lelo lethu thina abantu besilisa obona ukuthi asisekekile kakhulu yikho namadoda kube kwanzima ngisho ukukhuluma ngoba ngisho indoda yepolice station ithi yobika ukuthi ishaya umuntu wesifazane kuthi uyifika ihleko lapha namaphoyisa. Lokho kwenza ukuthi bagcina abantu besebethathela umthetho ezandleni zabo. So ke thina nje hlangana ithweni sikubona ukuthi kubalekile ukuthi ngaphambi kokuthi inkantolo ithathe isinqumo sayo sithatha but sikwazi ukuthi sibahlanganise nani njengomndeni nabo njengomndeni ngapha ngoba phela izingane sezone nelimazene azayi ngathunyanga kodwa abazali ukuze sikwazi ukuthi masidlula kuleso sigaba but ekugcineni uPhakamani impilo yakhe plus dinga ukuthi naye siyibuyisele impilo yakhe simena akwazi ukuqhubeka nempilo kanye nosisi futhi naye ngapha athi noma makhona mhlawumbe ukuhlangana mhlawumbe inkantolo ekwenzayo kuyena kodwa naye ekwazi ukuthi akubone okubi nokuhle. Njengamanje sisabhekene nechallenge ukuthi uPhakamani safuneka sizame imali yokuthi awulungise isikhwama usoro ubuso bakhe isikhwama sakhe siyazama ukuthi abantu kufuneka bafake umnikelo but ngakho ukuthi uma sakho ukubuyisana nezwe lizokwazi ukubona ukuthi lezi zinto zalolu dlame yiphi mhlawumbe indlela engakwazi ukuthi ilungiseke ngayo kuya phambili. Yingakho ke kusibekela namhlanje la asizogcina futhi la nangolesibili sizoyokhuzini njengoba nani khona kanje nabazali bakhe siyothokoza futhi nibe khona because nani side leni njengabazali liyodingeka zwala uphefumula kuwena as much njengoba nawe sesinangapha uyiside labazali lizoba khona ngoba egcina into ezenziwa izingane igcina ukuhlumeza kabazali manje ningene ukukhuluma umama wakhe udadewethu esho nabo ubuhlungu asehlangabezana nabo nasemphakathini ukuthukeka ngesenzo senziwe ingane yakhe ingathunyanga yena naye umfowethu ngapha uPhakamani la ehamba khona naye impilo yakhe singayibeka ukuthi ayiphephile ngoba phela kunomuntu wesithathu wesibili wayekhona esingamazi namhlanje ukuthi ukephi
but ke ngoNkulunkulu ukuthi siyaphila uma kuhlangana bona impilo izokwazi ukuthi iye phambili. Yilokho ukusibeka la bomalo. Angazi mina ngizafuna ukuphawula nisijwayele njengoba nani seningxenye yomhlangano seningakwazi nani ukubeka olenu uvo ngaphakathi ngendlela mhlawumbe nezizwa ngayo ukuthi mhlawumbe kuyaphambili ngoba sesifike nemhlangano ukuthi awuqhubeke. Oqala nje futhi umuntu nenhlangano yethuleleni asinibonge kakhulu bafowethu ngegalelo lenu enilibambile emphakathini mhlasimpe ukukhuluma kwethu kungaba kuncane kakhulu. Izenzo enizenzayo zinkulu kakhulu ngendlela esingekwazi ukuyilinganisa. Siyabonga ngokusekela umshana kulesi sigaba sihambele indawo besingekwazi thina njengomndeni ukufinyelela kuyo. Sifisa singakhona umshana kumanje ke usewumuntu uma umbone sesibhedlela bungakwazi ukumbona umshana uhlukumezeka wena kwesinye isikhathi uyisolo ukuthi uzeleni uzombona. But ke kukonke ke kuncane umuntu angakusho ngoba kwesinye isikhathi impilo esiyiphilayo ingeyempilo. Singasho siclaim ukuthi ingeyethu kodwa kwelinye isigaba uthi mawuthi uyayibheka iyayilawula yona. Ngalawo mazwi kufuphi umuntu angakwazi ukusho ngokucabanga nangokuqonda kwakhe ngoba umuntu uyibuza imibuzo eminingi ukuthi kukho konke why kuze kufike lesi sigaba why thothi ke impendulo ke awazi ukuyithola. Ngicabanga ukuthi ngalawo mazwi ngifisa ukusho ukuthi kuncane umuntu angakuphawula ngokucabanga kwethu nangokuqonda kwethu. Sihlukumezeke kakhulu emndenini nje wasekhaya umkhulu ngendlela eyisimanga abanye bafowethu baseGoli sihlukumezekile ngayo umshana okuthi ke simo ke esingeke sisilawule njengoba ngeke ngabeka. Siyanibonga kakhulu ukuphamisa ukunibonga okuningi ukulalela nokubuka ukuthi konje lo moya oyimpilo usiphushela kuphi liphi khona usiphushela kulona. Ke kube isikhalo ke khona kuye uhulumeni ukuthi ungenela lokho kuba mfuphi kakhulu ngoba nakho ukuthi kuthi umuntu uyaboshwa uyothi uyabheka ukuthi uboshwe then ke what kuzosishintsha isimo sesenzakele kuzokwenzakalani after that. So impilo yalomuntu osenamaskazi a permanent lifetime ukuthi impilo yakhe isithunzi sakhe sifinyelele lesi sigaba esikusona othi mawuthi uyasibuka ungazi ukuthi uzosicabanga usithini uma uyena ngathi umshana lo ekuhlumezeni okukhulu ngendlela eyisimanga namanje futhi esingakwazi asazobhekana nakho kuyaphambili. Angazi ingakho ngithi kuba kufuphi kakhulu umuntu angakuphawula nangakusho kulesi sigaba salokho kuphila esikuphilayo. Singakho thina ke ekhaya ke sifundiswe kakhulu ukubheka kumnikazi wempilo. Ilokho engingakusho bafowethu. Siyanibonga nje kakhulu enikwenzile kithi singaba kwamtshali kanjalo nabo kwasibiya kukhulu kakhulu ngoba umshana lo umshana impela usesekhaya usisi uhambe phela yonke into kufanele ayoganiswa kwasibiya wahamba kusisi emhlabeni wamshiya. So uma ibona thina nje ubona umama bakhe impela siyalila uyazi kade ngikhuluma nje nomunye udadewethu nje manje before ngize la kunzima ngendlela eyisimanga. Siyanicela nje bafowethu nina eninolwazi nenokuqonda nibuya kongqondo onkulu ukuthi nisilekelele la ningasilekelela khona konje uma sekunjena umuntu ucathula kanjani yiphi indlela nisikhulekise. Siyathokoza kakhulu mpheni. Siyabonga dokotela nabo malume sebephawulile. Cha siyabonga kakhulu bomtshali konje umtshalo ubani ohlabangane sho khona awu ngayishaya khona. Siyabonga kakhulu bohlabangane sibonge nokuthi nisukumele phezulu nibe khona uma ithuleleni ngicela ukuthi hayi ake sizeni sixoxe
ayilula lesiyenzayo ayilula so siyakubonga kakhulu lokho asekudlulisa ukubonga nikubone nina konke kwenzeka phambi kwenu nehlanyuka nomshana wenu nisiza nisama ngayo yonke indlela ukuthi impilo iluqoqeke after umonakalo sowenzekile so siyakubonga kakhulu lokho enikwenzile nakuphakamani nokuthi nifike la sizokhuluma ngiyaye ngithi emhlabeni kunezinto that ngesingisi we say you will never find the answers for and kuyasiza kwesinye isikhathi not to look for the answers ukuze uphile ngoba ezinye izinto mawuzofuna izimpendulo zazo ungeke uyithole izimpendulo zazo zizokwenza ukuthi ugcine ungaphilanga but kunezinto ezithi masezenzeka sezenzekile ezinye zazo uzamkele ungayifunanga impendulo kawayi mhlawumbe impendulo le kaHow iyona eyayidala ukuthi ulapheke impendulo kaHow isho ukuthi kwenzeke kanjani those are events ukwehlakala kwezinto ungasafikanga kuwhy ukuthi kwenzekeleni ngoba kwesinye isikhathi noma ungawuthola why ngeke ufike lapha kodwa at least kwesinye isikhathi mawuthola ukuthi oh kahle kahle lento izeyenzeka bekwenzeka ukuthi nokuthi kwenzeka ukuthi nokuthi nokuthi kuyakunika leyanto yokuphila emoyeni so ngifuna ukuthi kuwe princess noPhakamani niyabona ukuthi imindeni yenu ithinteke kanjani ngalento eyenzeka uyabona ama details noma ebhlungu noma ngemnandi azoyelapha imindeni anzima ngiyazi ukuthi anzima walula ukungena kuona but azoyelapha imindeni angeke sawashintsha ngeke usahlehlisa iwash sesla manje ela sekhona we can only start here and move forward but kwesinye isikhathi ukuze welapheke emoyeni nasekulimaleni kuyasiza kwesinye isikhathi ukuhlehla uhlehlela nje ukuthi uthola ama details ukuthi oh kwakunje kwabanje kwenzeka kanje ayike sesifike lapha ke manje angeke sakushintsha okwenzeka let's move forward akuyona into elula leyo yasinda but iyona into engiyaye ngithi ma sengikulo msebenzi wami engikwenzayo ngibone imelapha olimele nothintekile ngoba la sinabalimele sinabathintekile kulimele imindeni yenu kuthinteke imindeni yenu and it's not about to prove a point to anyone. I think umfoka Mkhwanazi usenzela into enhle ukukhombisa ukuthi thina ikakhulukazi thina ama-Afrika bantu abamnyama siyabantu abakwazi ukuhlala phansi sibuyisane and yona into esizele la ukuthi sibuyisane ubuyisana ke ngeke kuvele kube 100% ukulunge konke manje kodwa kuyiprocess kuyama steps kune step osihambayo uphinde uhambe esinye uphinde uhambe esinye ugcina uzofike la khona usuzizwa nawe ukuthi uphilile kahle emoyeni ngizwile mama ulanda nawe ngokweyakhe ingxenye nezithuko obhekane nazo kugcina sekubukeka kwangathi umuntu orong uwena kunjalo ke kunesisho sangakithi ngwakamhlabi yalingana emangozi kunesisho sesithonga isithi ubanana wabulawa ukuzala kusho ukuthi ubanana kuba uzalanga nje ubanana ngabe uyaphila lokhu uyiqhakazela amaqabo ngawo kodwa mhla ukhipha ubanana
ukuthela iy'thelo zikabhanana. Hhayi-ke ukuphila kwalowo bhanana lowo sephelile ngoba wavuthwa nje kugawula ubhanana, after that awusekho umsebenzi wawo. Ngiqonda ukuthini ma? Ngiqonda ukuthi into eyenziwe umntanakhe iyabuya izoshaya wena futhi ngeke ukuvimbe lokho, futhi kulindele ukuthi uzokuthwala lokho ngoba ungumzali. Impilo nje njalo iba njalo, ngeke uzokushiya. Ingakho sithi ubhanana wabulawa ukuzala, ukuba uthelanga iy'thelo ngabe ubhanana lokhu uyiqhakazele nje, uyabo. So ngifuna ukusho njalo bohlabangani sifisa ukuthi ubese ekhulumile uPrincess uSisi la, wabeka kubekayo, sase sidedela uma kwakhona okufukayo. Angazi noma Phakamani khona ufuna ukukusho before mhlawumbe uPrincess kube khona enye edition ayenzayo, noma right, noma nemibuzo ethile. Ayikhona imibuzo nyama. Alright, mhlawumbe asiye la. Okay. Ngiphinde ngibingelele futhi. Cha, ngicabanga ukuthi iSouth Africa yonke njengoba ibuka la, ngicabanga ukuthi emqondweni yawo wonke umuntu nathi ngoba sihlangene la njengomalume ngoba bekhona somndeni sisonke, sinale mindset ukuthi mhlambe siyitshela ukuthi mhlambe uPrincess usengaba uyena mhlambe ozokwazi ukuthi akhulume into straight for ukuthini, because manje ngoba nginokuthukeka nje kanje eSouth Africa yonke, ngoba kunanabafethu nje bekade sikhuluma izolo emafonini, senza i-conference call, baveza yonke into ama-comment enziwa ekhulunywa ngayo kambi ngami, yabo, abangakuthandi, because ngibabikele nabanye baningi basekhaya abangekho la bangakwazanga ukuphumelela, but bebenemibuzo eminingi-ke, kodwa ngeke ngikwazi-ke ukuyibuza yonke ngesikhathi esisodwa ngoba futhi nanomthetho usamele udlala indima yawo. It's not like mhlampe isenkantolo, but nje kancane mhlampe mengathi ukuthi abeke ukuthi lento le eyenzekile ngabe mina lokho engikushoyo kuyikhona na noma kungamanga. Mhlampe nje mengangihighlighthela lapho mhlampe nami ngingakwazi ukuthi ngikhululeke, because manje baningi abayitshela ukuthi mina ngirong, but ngibe ngazi mina ngeside lami ukuthi no, lokho engikushoyo kuyikhona ngokucabanga, not ukuthi ngokucabanga, vele ngokwazi kwami ukuthi kunjani, kodwa kuyedwa umuntu ongakugcizelela lokho, ukuze lokho ngicabanga ukuthi uma ngingaba khona lokho mhlampe neSouth Africa ngaye kwenza lento eyenzayo. Nane-break up le yenzakalayo ukuthi abantu besifazane abaningi, angazi noma mhlampe ngingazisho lezinye izinto lezi zako kuma-social media, ama-groups akhona la, kunanama-group ebekade ngixhumana nawo bengifonela, kodwa manje kuney'tori ey'qhamukayo eceleni zigcine bengasakwazi ukungithinta, cause kunaney'tori ey'velayo eseceleni, mina sengazathi ngigcine sengiba umbulali mina, yabo, ukuze manje kugcine sekwenza ngale ndlela esekwenzakala ngayo. So manje ngifuna nje mhlampe ukukhululeka kuleyo ndawo nje ukuthi ngazi ukuthi kwenzakalani. Ngibonga kakhulu. Bathubulele bani Jongo, ngicacisa Jongo so sizokwazi ukufundela into efundile. Cha, kunanalesi story lesi okwathiwa mina ngabulala ingane kaPrincess. Ukubulala kwayo ingane kaPrincess engazathi uPrincess wafika ingane yayigcwele igazi phezu kombhede, ngangihlenyile, iyona mbangela leyo mhlampe yenza ukuthi uPrincess egcine senza lento ayenzile kumina. So ngifuna abantu abaningi ngoba vele bangithuka nje balandela leso story leso, so ngifuna nje ukwazi ukuthi ngabe kuyiqiniso, ngifuna isholo yena ukuthi kuyiqiniso na noma kungamanga leso story leso, because sengiphethe kabi, sona sengiphethe kabi kakhulu ngoba
wonke umuntu mekhuluma nami to hayi lo wabulala ingane yakhe lo sisi lo yikho kunje yabo so into kanjani na siyabonga Jonga ngicabanga siswami akulaphizwe ulaphe nawo Phakamani lo uzocela uxolo kuyena nakho eveza lezi insolo ezivela athi kuthiwa uyathuka ukuthi wabulala. Yo, ngisacela ukuphinde ngibingelele futhi. Ngokuhlala embuzweni kaPhakamani abantu lokho abakukhulumayo akusikhona. Kangangokuthi khona la engangayisola khona ukuthi ngithwele kuba ukuthi ube sengibeka isandla kwase kuba khona ukuthi kube khona imiscarriage but not that ingane yena wayikinya o umuntu lo abamshoyo. Mina ke angiyena nanomuntu we-social media angiyena umuntu we-social media so izinto abasikhuluma ngale noma bengenzela ama screenshots bangikhombise akuyona into nje enginaka kakhulu leyo ngobani angiyena umuntu wayo. At the same time bengizwa ubhlungu kakhulu ekuthenini izinto abantu abazikhulumayo ngoba thina singabantu uhlala unombuzo ube nempendulo yakho lokho kodwa istory ungasazi kahle kahle kuyisona sona ngoba kuze kufike la ekuthenini kuze kuliwe ngale ndlela kunezinto ebezenzeka phakathi kwami noPhakamani. Izinto ezenzekile ukuhlukumezeka kwami okube kukhulu kangangokuthi bekunzima ukuthi ngingakwazi ukuthi ngikhulume kanje ngoba nomzali esho ukuthi yena lokho ebengakwazi right. Indlela obekwenzeka ngayo uPhakamani ebeba nabantu besifazane kakhulu ajike angishaye ngephutha lakhe abe futhi umuntu oxolisayo mase xolisa futhi kuba right kakhulu. So ngalokho kuyinto mina ebingihlukumeza kakhulu empilweni kangangokuthi kunomzuzu lo ofikile engakwazanga nami ukuthi ngiuvezele inkantolo ngokubona ukuthi ngiyacindezeleka. Izinto azenzile uke waphelelwa umsebenzi wathi mephelelwa umsebenzi imina obeseduze kwakhe kakhulu empilweni. Mangiseduze kwakhe bengimsupporta bengazi ukuthi ifanele alale right angizange ngaze ngamlahla ngokuthi uphelelwa umsebenzi. Support yami yonke bengichitha kuyena. Okungiphathe kabi kakhulu ukuthi mangabe esephindele emsebenzini kade ngimsiza ngezinto ebengimsiza ngazo even ama CV abe umuntu osene distance kumina asengishaya sengibeka isandla even phambi kwamantombazane. Kukhona lo mzuzu lo ke wenzeka 2021 ngiyacabanga ukuthi mhlambe khona owayengakuthandi naye ngokusho kwakhe. Ngike ngathola yena uPhakamani ewumuntu oyithathela impilo yakhe ngesakhe isandla. Ukube mina ngangifisa ukumbulala ngangizomyeka elenga khona lapho. Kepha kwaba yimina ophuthumayo ukuthi makathola usizo athola abodokotela ashesha alapheke engazaphuma umphefumulo. Kangangokuthi ngize ngamthatha ngamusa ekliniki ngathola iziyalo ekliniki ukuthi uphazamisekile ngokwengqondo. Ngiyacabanga ukuthi kwakumsebenzi kwawenza ukuthi aphazamiseke. Kepha mase sekuthiwa mina ngumbulali ngisifebe angiboshwe nani lokho ngifuna ukusho eSouth Africa ukuthi kurong kakhulu lokho ngobani na ukube ngangumbulali ngangizomyeka ngaloso sikhathi. Even ifamily yakhe kwafika umamncane wakhe kwaba uyena obongayo naye ubaba wakhe ngambikela wayeselokho ebuze kumina princess ikhamba kanjani namhlanje kwakuyimina engibhekayo ifamily yakhe ayifikanga yona kumina ukuthi sizobonga ngokusevela impilo yakhe ngoba ngamfice seyinto nje ephelile. Kukhona konke ke ngiyafisa ukuthi iSouth Africa ihlise umoya ihlise amaphaphu kuze kufike kulesi simo kwenzeke ngaso kanje ingxabano esibe nazo phakathi kwethu sobabili. Kangangokuthi osukwini namhlanje usuku lokuthi sizokulungisa lokho sizobuyisana kungabibikho ubulwane phakathi kwethu ngoba nami vele bengine enga yokuthi yena ebekangishaya aze angikinye phambi komunye umuntu wesifazane kodwa angifuni ukuthi ngimbambele iqhubu ngalokho. Kulesi sinqumo esithathwe namhlanje sokuthi masibuyisane sixolelane kuyisinqumo esibe sikhulu kakhulu leso nami bengisifisa kangangokuthi esasesibhedlela ngize ngathumela udadewethu siwumndeni samcela udadewethu sesicelile kummeli ukuthi singakwazi yini ukuthi kube khona umuntu oyombona akhulumisane naye. Kuthe makufika lapho asibange samthola usindisweni samthola engasekho. Kukhona konke lokho besithi sisenza ubuntu bokuthi konke lokho kwenzekile bengayona inhloso. Engifisa ukuthi ngikutshene nabanye abantu
ngifisa ukubatshena ukuthi kuhle ukuhlalisana nixoxe ngento ningaze niphakamiselane. Mina kulokhu ngifundile ukuthi kuhle mangabe uzoxoxa even relationship toxic, it's better umuve on. Noma ungashintsha indawo noma ungashintsha ini, kukwena ukuthi iyona yipi indlela engabalula and nokureporta emaphoyiseni, ngoba mina into eshaye kakhulu kuzo zonke lezi zokushawa nani ngishawe phambi kwabanye abantu besifazane yabo, kube nzima kakhulu ukuthi ngireport emaphoyiseni ngesimo sokuthi bengimazi ukuthi uclose kanjani namaphoyisa, bengitshela ukuthi vele into ezophelela endleleni leyo. So ngiyafisa ukuthi South Africa iyehlise umoya osukwena namhlanje usuku lethu lokuthi sibuyisane, ngoba yena usebhodlile akubhodlayo, nami ngokunjalo ngakubhodla ukuthi no, kuze kufike la isizathu yilesi nalesi, ungishayele iphutha lakho, ngikubambe nabantu besifazane kube ngazi ukuthi imini ongibambe nendoda. So sungena namhlanje ilokho ke ebengifisa ukuthi iSouth Africa ikwazi. Ngiyabonga kakhulu. Thank you very much. I think ngiyabona Phamani kukhona afuna ukukudlulisa. Nomalume ngale. Nomalume. Ufuna ukuqala Phamani bese kuza umalume. Hayi, uqala. Uqala. Ngiyakuzwa uyakhuluma princess. Ngiyayizwa nje lento ekhulumayo yonke. ukuthi yazi angifuni kube sangathi kuyaphikisana ngamagama kwesinye isikhathi. Yebo, lokho kushoyo okunye kwakho kuyiqiniso mayelana nendaba ukuthi ngeke ngangaphelelwa umsebenzi. Ngangasebenza isikhashana. Yes, ngiyavuma ubukhona. Mayelana nalokhu okulokhu ukuphusha ukuthi bengushaya. Mongakhuluma kahle iqiniso kuleyo ndaba leyo. Ukubeka kwami isandla ngithi ngiyakushaya. Ayi. Kancane kakhulu ngikukhumbula lokho. Ngoba indle usuku engikhumbula ngalo owawulwa ngalo ngize ngikubamba. Uzowa phansi. Ingalesikhathi ongibamba kukhona lo ntombazane lo wakwaNongoma. Ngeke ngimusho ngegama. Ngalelo langa akaze ngushaye. Ekseni wafika endlini ngangiye emsebenzini mokhumbulala. Wafika wanokha endlini ekseni ngabo 6 mangaphosisi 2 mhlawumbe past 5 to 6 ngizoya emsebenzini. Wafika wanokha ngakubona ukuthi wena cause ngangakuvulela ngabanga ngangenzela khona ukuthi cause ngiyazi ukuthi khona umuntu okhona and futhi ngeke ukuphathe kabi uzolo. Nginganingi njalo futhi ngikukhuza ukuthi umusa ukufika endlini ungashongo. Sakubanga lokho ngoba wena wawuzama ukatheka lo sisi ngakuvimba. Ingalesikhathi uzama ukudlubulundela wawa phansi ngakubamba still. Yabo. Ngathi yadava siyashintsha njengamanje kulento esizini. Ngicabanga ukuthi ukuzwa kwami lenkulumo ngathi siyashintsha kulento esizile la. Sengathi usisi akabi ready uzokhuluma into esoyikhuluma la. Because lokho akukhuluma njengamanje noma ngikuzwayo. Engakukhuluma umuntu nga-understand istage salesimo ukuthi sikusiphi stage. Because I think on my side we are not in the stage whereby someone must try to prove a point, to make the point. This is the situation on my personal view. We are not. And unfortunately it's been clear kurekhodekile ukuthi you are not understanding. By the way, it's like as if I can't see the law. Simane sawaste isikhathi samisinto zethu. Sazohlala. I don't think it's necessary ukuthi siphoselana amazwi ukuthi I was wrong, I was right, I was this, I was that. Sikhuluma ngematter la elaphambi kwethu. This is the situation. It's right here in front of us. It's touching us. Big time. Our heart is broken. It's hard even to come and sit here.
but the way okukhulumeka ngayo it's like as if it's like it's nothing. Thank you. Yeah, to add on that, nami ngifuna ukukhuluma ngento ecishe ifane. To add on that, bengazi ukuthi ngizokwazi ukumbheka mina sisi. Bengazi ukuthi ukhona la. Ngendlela lento yasihlukumeza ngayo. Okay ke mina isikhathi esiningi ngiseGauteng, ngihlala eGauteng. Namanje ngifika izolo la ngokuthi ngizosebenzela la namhlanje nakusasa. Namanje nje bekufanele ngimsebenzini ngithola i-call manje. Bekufanele ngabe ngiseKingsville team right now. Ngithola i-call now ukuthi ngize la ngimisa umsebenzi. Ufuna ngivele emsebenzini soon. Kodwa ukuza sizolalela into oyikhulumayo. Hayi. Kuthina akubenzi ubulungisa lokho. Because even namanje angazi ngiyanihlonipha nonke la kodwa lento esiyilalele la sitavuza nje. Sifuna like but anyway I think the best thing this matter asinikele inkantolo ithatha indawo yawo. Siyafuna ubulungisa somndeni. Siyafuna. Futhi sifisa ubulungiswa obuzosenelisa nathi as much as sazi ukuthi kwesinye isikhathi inkantolo ayithathi isinqumo enisweni esifuna ngaleyo ndlela. Kodwa safisa ubulungisa ukuthi bewenzeke. Umshana if ngakuthiwa ngichaza ngalo muntu mina ekukhuleni kwakhe ngakutshela from ngakhiphela even ama picture manje ekukhuleni kwakhe angimaze umuntu odlame lo. Phakamani ngimaze umuntu ama jokes. Phakamani ngimaze umuntu abantu. Phakamani ngimaze nje owumfana nje. Uma uqhamuka malume ulowo muntu. Ukuthi deserve lento phakamani. Akayi deserve lento. Ngoba noma ethi ngakuthiwa kukhona la sonke ama relationships yaba nawo. Kukhona ukuxabana kwama relationship. Akadeserve lokho. Kwangcono umbulalo ngcono. Nothi umshiye nje kwangcono umbulale. Bengazi nokuthi ngizokwazi ukubheka. And the worst part khulumeka ngalendlela guys. This thing is so touching. Lento yabo kwathina sila. Khona abantu esibamele. Mina nje oba ngisho ngithatha isikhathi somsebenzi namanje bengithe 30 minutes ngiyabuya. Ukuthi ngizohlalela into hayi come on. Ungadlali ngathi akusindaba yenkombankombane manje. Ungadlali ngathi mawufuna uxolo khuluma into esizoyizwa. Kodwa at the end of the day I wish South Africa ubulungiswa benzeke because this thing it's always if kwenze kube kubuthobe umuntu esifazane lo. Phamani mhlambe ngabe sebambulala nokumbulala. Kube kuthiwa lento enje benze kuwena. Ngendlela abantu besifazane esinsikhathi esifila ukuthi ba protected ngakhona by estate if ungasho ngaleyo ndlela. But nje siyacela guys, siyabonga Thuleleni nonke siyabonga. Fikele la esingakhona ngifika khona. Siseyindaweni eyikude asibi khona la around. Nangolwesibili bengafisa ukuba khona ekhosini. Unfortunately angangikwazi ukuba khona. Sunday ufuna ngibuyele eJozi because ngisebenzela that side. Yabo. No, ngicabanga ukuthi South Africa nomkhandlu endini siyezwe. No, mawukhona ngale goal fund makuthi mhlawumbe isikhathi sobe sekuvumela. Ungasondela eAuckland Park because vele producer uthi usuke bengale. Yes, you can be there. Cross live vele ukhona. Telephonically. Ngicabanga ukuthi mama niyalozo daba. Akusikho enkantolo la. Uma ngabe ngempela ukuthi sizozama ukuthi sakhiphise. Vele inkantolo izothatha indima yawo. But and again futhi bese sisala neqhathi lokuthi sifisa ukubuyisela uPhakamani esimeni sakhe osuba sekuyimali lokho sidinga imali la. They've said more than R1 million
le plastic surgery kufanele yenziwe Phakamani if ukuthi kufuneke ngoba akuyona yodwa lesebusweni nangaphakathi esithi ngathi amngena nangaphakathi but ke akumnandi ukuthi silokhu mhlawumbe siphisana ngamagama nokuthi ke njengamanje mawuthi uyaxolisa uphinde futhi ufuna ukuyidefenda njengoba nawo umuzwa njengamanje ukuthi ke kuthiwa bayamthuka la kuthiwa wabulala ingane kuthiwa waklinya ingane but ubefisa clarity yalokho not ukuthi kube khona amanye ama-accusation futhi aqhamuka waphi because njengamanje sishiya South Africa lesisithombe futhi yabo ukuthi umuntu oviolence siswami ngicela ukuthi njengamanje ngicela ukukhula angisho ukuthi uma kwayekuhlukumezwe engakuhlukumeza yabo uma ekuhlukumezwe ekuhlukumeza ne-right ukuthi kufanele ukubeke lokho yabo but kulokho akushoyo ethi njengoba uyakwazi okunye akakwazi okunye but ke this is not the time imetha vele isaya enkantolo ngolesithathu yabo isaya enkantolo ngolesithathu imetha la ezofika ifanele khona enkantolo ekhipha isinqumo but ke ake senze ijustice nakuyena uPhakamani empilweni yakhe nawe noma mhlawumbe enkantolo ithini ngawe kodwa nawe usazi ukuthi ijustice kuPhakamani siyenzile abuyele esimeni sakhe naye sempilo. Ngiyabonga Dr. Siyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi sizomdedela usisi. It's ngicabanga ukuthi sisi ubazwile malume ukuthi babeka kanjani. Kune party yokuqala ke abangayificanga la ubuxolisa khona uchaza. Ngiyacabanga ukuthi it's important ukuthi inkulumo yakho uyendlalele uthi ukuhlehla ukuze nabo bakhaveke. Ayikho vele into ongayenza noma ongayisho engalapha noma ishintshe lesimo esibhekene naso. Ibhlungu into ehlela uPhakamani. But njoba sila sizele kona ukuthi kulungiseke lezo zinto nalezo zinto. Yabo. Ngicathi ukukhulumeni kwethu ungenile kancane ekutheni azabe kanje bese kwenzekalani. Engikholwa ukuthi abantu abaningi bafuna ukwazi ukuthi kufike njani kuze kufike la. But njobe esho umuntu ake singene odabeni ukuze sithole ukudlula kulona. Yabo. Asiqulisa icala again njoba sishilo. Icala lingolwesithathu inkantolo yenza okwayo kodwa njengamanje siyafisa ukuthi imindeni emibili ithole ukuthelelana amanzi ngalesimo esibhekene naso. Uyangizwa dadewethu. Yes. Asikuvalele ekhoneni but kubalekile ukuthi singene kulo umnyombo wendaba sidluleni kuwona. Awuzubalula vele kithi sonke nakuPhakamani awuzubalula. Phakamani uyiclarify usisi indaba imbuzo wakho ngendaba yokushona kwengane. Wanelisekile ngendlela aclarify ngayo. Njoba ubeke ukuthi uyathukwa ngokuthi wabulala ingane ngoba into enkulu le. Ngifisa ukuthi mayisekhuluma kuqoqe konke usisi. Mina ngifuna nje ukuthi straight ke ukuthi angitshela asho ukuthi cha akakwenzanga lokho okushiwo okubhalwe lapha noma athi yebo wakwenza kuphela. Angifuni lokho echaza into eningi ukuze nabantu eSouth Africa bazoba clear kuphela. Okay. Ngiyabonga Phakamani. Angikudedele sisi. Kulo mbuzo kaPhakamani ngifuna ukusho ukuthi lokhu okushiwo ibantu cha akakwenzanga. Ngesayidini lami bese ngiphamisa ukuxolisa esimeni senzekile esimeni akusona. Ngingezoba mude kakhulu kuyizimo thina besiphuma kuzo engeke ngisathi ngiphindela kuzo but ekuthenini size sifike la ekuthenini makabe kanje kuyizinto nami ebezingihlukumeza kakhulu ebezenzeka ngalawo mazwi ngifuna ukusho ukuthi ngiyaxolisa kakhulu and ngizimisele ukuthi ngingenza noma yini okufanele ukuthi ngiyenze ukuthi nami ngimbone kusasa right. Ngiyabonga.
Ngibingelele nami South Africa yonke. Thuleleni TV uDr Mpanza sinaye la namhlanje ngibingelela umndeni wakaphakamani. Mina ngikhuluma njengomngani nami bengicansi kuzoba lula kodwa ngoba sengila ngibona isimo ngathi sesinzima. Kodwa siqala nje siqala sikhuluma. Bengibona ukukhanya ekugcineni kokuphela kwale gathering esinayo. Ubaba ngoba esho uqinisile uma khombana uyalapha ngesinye isikhathi kodwa ngesinye isikhathi unibuyisele emumva nesisombululo benizoba naso uma bekuzoba into enhle positive gcine sekungathi ku negative futhi kumbi. Uthe udokotela kwesinye izimo kumele ungabheki ohaw no why. Mina uprincess umngani wami kodwa ngikhumbula la ngihlalisa phansi ngithi awungichazele ngempela kwenzakalani. Kwaqala bengitshela uMakthangi ukuthi yazi ngiyamsupporta nje kodwa ngiyengizwa akakushoyo yena. Angikaze kodwa ngixake kakhulu. Mhlambe ngifuna ukusho kwabesifazane ukuthi ungangeni kakhulu endabeni engakuthinti. Ungangeni kakhulu ngempela endabeni engakufaki ngoba uyohleza uzwa iside le story othola ukuthi akusona njengoba kushiwo. Ngiyabheka manje ukuthi ubala umsuka wendaba ukuthi kuze kufike la sikhona manje. Azi ukuphikisa uphakamane okunye. Isikhathi uphakamane kuphikisa phinde uyadinwa futhi yena. Uma naye esho futhi ukuthi kwakusuka la nophakamane uyacasuka ukuthi yazi bese ngithi sengi-right ngaye nakuba ngiphila kwisimo esinje. Emese phinde futhi yacasuka. Ngiqale ngabona into engathi izoba right. So ngiyafisa nje ukuthi ngibonge kuThuleleni TV. Ngizwa nje ubhuti Mdu eza kuthina esichazele ukuthi basebenzisana nabantu abasuke emene kanje. Ngiba convincele kakhulu noma bengibuye nami ngayithembi ngoba sebemazi kakhulu uphakamane. Kodwa ngathi sometime ngangena ku Facebook, ngangena kuThuleleni ngabuka, ngabona ukuthi iwusizo olungakanani kwizimo ezicishe efane nazo lezi. So bese ngibona ngathi namhlanje kushuthe sethu istory. Sesiyalahleka sesiyaphuma. Qinisiwe makuthiwa ulesithathu lukhona libekiwe. Kodwa bengibona ngathi kuzothi kuba nelight. Uma ngempela uxolo udokotela usifundise nanoxolo ukuthi kanti luhlukahlukene. Kokuningi ngithi kube bekuyimina lo bheni nalesimo. Mhlambe ngempela bengizokwenza kanje. But on behalf of umngani wami Julian nje kwenhliziyo ngishilo ngathi angibuzanga okuningi ukuthi kwasukaphi. Sabantu besifazane sesibuka ukuthi yena wayenzeni. Ngibukile mina ku Facebook osisi bayasho ukuthi wayengeke nje enze into kanje ubhuti engenzanga lutho. Yena ubhuti wayenzeni. Kulula mawusasho wena. Kodwa futhi mhlambe makuthiwa lokho wayekwenze kuwena wawuzokwenza okungaphezulu kwalokho kwamanje. Mhlambe futhi wawuzothi ayi ngeke lokho kungaphezulu mina nami ngizokwenza ukuthi okanye wawungashiya. Angazi ngikho nje ngithi njengamanje bathola ithuba sihleli ndawonye sifika la bekusakuhle kabe besasho ukuthi nayi imanzi yami. Obukayo angabe yena akafisi ngisho ukufisa kwa ukumbona. So masikwazi ukuthi sihlale nabantu okuduma indaba ngabo kanje besiyobanike thina ukuthi kusakhona ukuthi mangingambona nje nabesifazana abasanyanya uphakamani nguwaye kwenzile kumele bebone namhlanje ukuthi nangu lethi uhleli la okhona khona uphakamani endakafisa ukuthi masiphuma la khona ongenziwa. Nabesilisa abanyanya ulethiwe bayizwe liphakamane esho ukuthi nansi imanzi yami ngoba ngisho nje ukuthi iqiniso la ngempela laziwa yibona bobabili. Kodwa mina kuyangichaza ukuthi bavumile bobabili ukuthi sizophinde sihlangane kwindlu eyodwa. Ngiyabona umndeni wamtshela ukuthi usuhluthukile. Ngibonile futhi nami ukuthi bese kuphuma. Ngithi nje ngicela uxolo. Ngiyaxolisa. Asifani ngempela. Ikuthi akakaze nayo lethiwe athola ukukhuluma ngale ndaba. Okunye ngabe betshela yena uma ngoba kuma wakhe ngeke akhulume naye ngoba amtshelanga nangokuthi sengithola umuntu kanje. Ngiyamxolisela kakhulu. Nakuphakamani nje ngiyaxolisa. Wangibona naye washo ukuthi hayi angaze ngikubone. Mina bese ngimazi ngoba ngilokhu ngimbuka. Kule mhlawumbe akathi uthola ucindezeleka kakhulu kuyona kubantu besifazane. Into le eqhamuke ladies house. Kunale ndawo ye-ladies house. Okuningi lapha kuyakhana kuyabakha abesifazane kodwa kakhulu ngiyengibone kubhidliza futhi ke. Ngoba uma akamchazelanga mhlawumbe umbuzo wakhe wawuzwa noma achazela abantu bezwe. Bakhona abaphendula basho ukuthi i-fake account leyana. Ngangeke kube nomncwabo wengane kubo ebulawa uphakamani ngingezwa ngawo. Ushilo wathi
kwaba ne-miscarriage ekuhlumazekeni kwabo. Kodwa kubanga nengane leyo kwakuthiwa iphuma ecrash yashawa yaficwa inegazi wayishawa zoyibulala. Ngamanga makuthiwa eyakho princess ngoba kunayo ingane mhlawumbe wayevakasha nayo nayo la khona uphakamani. So nje sicela uxolo kakhulu makukhona mhlawumbe ongathi kushodile. Mina bengitshela ukuthi bazoye bekhulume bodwa bowu-2 mhlawumbe before kube khona thina abanye. Kodwa-ke ngenxa yesikhathi asikho nasenkantolo. Ngicansi kuzoba ngcono khona lokho kwenzekile namhlanje. Ngiyakubonga kakhulu ukuthi kwenzekile. Kwasho umalume kaPhamani sesificene naye enkantolo ukuthi bebefuna ubulungiswa. Kodwa naye into akayibona enkantolo usezizwa ngisho semdabukela kwa usisi. Ngoba manje Phakamani uzokuthola ubulungiswa neSouth Africa izojabula. Kodwa ngoba wake wamthanda before angeke kube mnandi futhi. Angazi lento nje inzima kahle ayikhulumeki. Kodwa-ke ngaphezulu kwakho konke ngicela nje ukumxolisela ukuthi kuhamba kwaze kwafika la. Ngiyabonga. Ngibona ngathi khona afuna ukukusho mama. Asinikeze. Ngicela uphinde ngibingelele emndenini wami wonke kubantwana abangaphakathi kwalendlu. Ngibhlungu kakhulu ukuthola ukuthi abantwana kwamtshali abafikayo njengamanje bathole udaba seluphakathi. Njengomama ngicela ukuthi kubona, ngicela ushwele, ngicela sibambisane. Khona into ayikhulumile umntwana engimangithi ngibheka kwami engithi mhlambe ungumdala kulomunye. Wakhuluma ngokuthi umuntu noma eboshwa kodwa kukhona izinto ezisalayo umuntu omdala ngiyabona ukuthi yini le akhuluma ngayo. Ukuboshwa ngahamba umuntu ayohlukumezeka ejele avalelwe uyitshela ukuthi wena utholile ubulungiswa. Kanti uma kuhlalwe phansi njengoba umduku noba buthabekhulu sebekwazile ukuthi bengabantwana basiqoqe sizohlala la. Imndeni imikwazi ukuhlala ibonisane abonileyo bazehlise njengoba isimo silolu hlobo nami ngeke ngakwazi ukusibekezelela ukusibona emzini wami kumntwana wami senzike ngalolu hlobo. Kodwa uma kuhlalwa phansi kukhulunywa amanxeba ayathobeka ngokukhuluma ngomlomo bese kuba nezenzo ezilandelayo njengoba umuntu wekhuluma indaba ukuthi fanele alungiswe ubuso shuthi lapha nalapha. Engenaloko ulwazi endaweni eningi kodwa ngizwa ekhuluma ngendaba yesigubhu. Angiyena umuntu onotho kodwa njengoba ngike ngachaza eqaleni ukuthi ngangifisa umndeni ukuthi kulesi simo engisibukayo akube khona bengathi mabekhwathaza amaphakethe ezikhwama bathola ukuthi abatholi imali yokugibela beyombheka. Ngahamba ngofuna imali futhi sengizamile ukuthi ngifisa ukuhlangana nomndeni wakhe ngathola ukuthi angikwazi ukuhlangana nomndeni wakhe. Ngaze ngakhipha umntwana ngariska ngaye ngathi akahamba yosindiswe nombheka wathola ukuthi akasekho. Ngifuna ukuthi namhlanje uma sikwazi ukuhlala phansi nomndeni kaPhakamani noPhakamani uqobo. Ngifisa ubambiswane esimeni uPhakamani ayiso. Sebezamile ebebenxenxa umdu ehambisa impilo kaPhakamani phambili bazama ngendlela bazame ngayo kwazi kwalapha namhlanje esikhona. Nami ngonjalo uma sihlala phansi sizohlanganisa esinakho even noma ngabe bathe ngokulimala kwengane yethu sifisa kube kanje ngeke ngikwale lokho kodwa ngicela ukuthi masithobelana sivumelana kancane kuze kubabale kufinyelele lapha. Ngiphelelwa amazwi ngiyabuzwa ubhlungu ababuzwayo njengoba nami ngibuzwa kodwa nje ngizothi kunina bomagalela ngazi noma bohlabangana. Okay, ngicela ushwele, ngicela imoya phansi bantwana benkosi. Ukho konke okwenzekile kumbi kakhulu. Singomama khona lapha esike sivune khona sivune ingafanele. Mina angilivuni uhlelo olufana nalolu.
ngifisa nje sibe noxolo, sibambisane noma inhliziyo zibhlungu kangakanani. Ngiyafisa nami kube khona indima engidlalayo as umama wontombazane owonile othandweni lakhe. Ilokho nje bengifisa ukwedlulisa. Uma mhlambe ngizokalanga kahle ngicela uxolo, kodwa ngisaphakamisa manje, phakamani mfana wami, ngicela uxolo. Komalume ngicela uxolo. Kuwo wonke umuntu ongaphakathi kwalendlu ngicela uxolo. Ngifisa sibambisane ukuze sikwazi ukuthola indlela esisa phambili. Lokho ngikucelayo ihlobo zami ezinhle, ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu uma wagcizelela amagama ebengiwasho Princess uma ngikhuluma ngendaba yoxolo ukuthi uxolo mangabe ucela uxolo uyalicela uxolo uyakhombisa futhi kuyisola futhi uyalindela ukuthi lo oxolisa kuye akasho ukuthi yini ongayenza ukuze uthole uxolo lwakhe. Okugcina uba willing ukuthi uwenze lento acela athi uma ungenza lokho mhlambe ngizozizwa kangcono. Kusuke kungeze ushintsha isenzo senzile. Kodwa kukhona indawo okufika kuyona. Siyabonga mama amazo washo yakhombisa ukukhula nokuba mdala kulesi simo. Uma ke umuntu umonile usentendeni yezandla zakhe. Kukuyena ukuthi uthini ngawe. Uma umonile ufuna ube willing ukuthi cha ngisezandleni zakho. Kukuwena ukuthi wenze njani ngami. Uxolo ke lwangempela lolo. Angazi uma khona ufuna ukuadd sis before ngidlulisele ngala imic. Akukho njengamanje. All right. Thank you. Angazi noma umalume kukhona yini mhlawumbe abangafuni ukudlulisa. Khona amazwi awashoyo umama ukhulumile kabanzi. Cha uqala asibonge mama indlela okhuluma ngayo iyakhomba ubudala bakho. Akukuningi umuntu angakusho. Ngicabanga ukuthi umhlonishwa uDoctor usekukhulumile okuningi. Uma kukhulunywa ngesilonda ngokulimala, isilonda siyayipholela sona. Kwesinye isikhathi kudepend ukuthi siphathwa kanjani. Angisho ukuthi ngalokho ngiqonda ukuthi akungabi khona uxolo. Ngeke ngathi ekuqaleni siphila impilo okungeyempilo eyilawula yona. Isikhathi mawufika egabeni efuzelesi kuba kuncane kakhulu ongakwenza ngokucabanga kwakho. Mawungathi wenza ukucabanga kwakho ngona. Ngoba nje nakho nje lokhu ukukhuluma kwezinkantolo kimina kuye kube into engekho. Ingenxa yokuthi ke ababusi bezwe iprocedure yabo because it's pointless to me ngoba akusishintsha isimo kusubhekane naso. And even if ukuthatha umuntu yombopha it's like to me somehow somewhere it's pointless because isimo sokudlula kusona nobuhlungu okuhlukumezekalayo abukushintshi. Into efika ihlukumeze kakhulu ileyo ukuthi uma umenzi enga-understand at all ukuthi ithini lento le engakhona ukuyifaka even ezicathulweni kwalezi zinto because yebo ke kuba lukhuni kakhulu. Angisho futhi khona umuntu lapha angakwenza kulawo umuntu akwazi ukumconvince nokumenza ukuthi acabange ngendlela wena ofisa ngayo. That is why sikulokho ukuphila kusiphe ukuthandayo. Khona besibudinga ubuntu emhlabeni ukuthi ke sikulwela ukuthi sibe nobuntu. Ke kube ebhlungu uma uthi uzama ngawo wonke amandla ukuthi wenza izinto zakho iqonde uphile ngobuntu. Bese uthola ukuthi isystem yakukhahlela ikicker out. Ayikwazi ukukuvikela at all. Ayikwazi nanokuthi even people surrounding abayihloniphi impilo yakho noma isigaba sakho ohamba kuso.
kuyaye kube into enzima ngendlela eyisimanga ukuthi ugcina udideka ukuthi kahle hle yini okulindeleke ngiyenze, yini okufuneka yenze. Angiqondile kunkanda ngamafuphi nje enikushoyo kuyezwakala. Njengoba sila asiyizele thina ukuthi nakho nosisakaze ekhaya sinabantu abadala esireporta kubona abaphethe yonke into, abanye ocisha omdala no 86 years abaphethe isimo salomfana lona abareporta kubona okudlulisa yonke into kubona baningi. Ngiqonda ukuthi ngamafuphi sizokudlulisa enikushoyo njengoba kunjalo khona ke okuyiqiniso ke kulimala komuntu osuke ezubhlungu uyena ozubhlungu futhi yena okupholayo. Ngeke kube nzima uma efunzwa ukuthi wena phola ngenkani. Kuba likhunyana lokho obuka isizathu ukuthi fanele uphole, yabo. Kuyi process mshana kuzoba i process ijeni yakho. Sike sakukhuluma lokho several times and futhi noma wathi wenzakaleni ngeke usaba ile mshana oyena before. Njobe kasho umfutho omncane siyamazi lo mfana lo uzalwe kithi khuliswa yithi yonke into ekhaya kwaNongoma eBuxton. Akasiyi umuntu odlama actually almost sonke thina ekhaya sibantu bodlama. Ke kube likhulu uma umuntu esisukela ukuthi lento wena uyithatha uyenze njani. But ke lilonke nje sobonga ithuba nisiphe lona siyalibonga kakhulu. Kungakahle siyakunxusa siyaxela ukuthi silifumana usizo kwabangasiza njengoba nikhuluma ukuthi nisazokudlulisa kwabanye abase South Africa inkulumo lena mani njobe iqoshwe. But nje lokuthi umshana asizakala le ndlela osizakala ngayo sibonga nje ithuba nje kakhulu bafowethu ngathi uNkulunkulu enganilwela njalo phambili. Imisebenzi yenu iyabonakala iyezwakala. Ilokho nje sehlela ngezansi nje kakhulu siyathobeka ngesikhathi senu. Ngiyabonga. South Africa siyabonga bomalume, siyabonga. Ngingasizwe kuba mude nje kakhulu. I priority yami nje njengamanje baleka kakhulu ile yokureza le mali kaPhakamani ukuthi ethole plastic surgery. Sesisonke nje Dr Mpanza neteam yonke ngoba uThemba Njilo sesinomfundo ukhozi FM izweni sakhile esazobuyela futhi nakhona siyonxenxa abantu. Engeze ukuyifunda mina i-account if sesivala ngizocela nje ukuthi ke yena uPhakamani benayo usisi bahlale eduze labo babili bayifunde le account. uPhakamani asinxenxele usisi anxenxe labantu besimama kade bethuka ngisho uPhakamani ko Facebook la kanti South Africa isiyonke. Thina okwethu sizoqhubeka nakho khosini ukuyiphusha le account ukuthi le trust account kaPhakamani siyacela ukuthi South Africa isizwele siyithole le mali ukuthi uPhakamani simbuyisele ukuthi abe umuntu ebantwini afane njengathi esithembayo ukuthi uNkulunkulu uyalenza icebo lakhe. Sengivala nje ngizocela ukukhuluma nje nosisi. Yebo. Angeke ngakuvezi lokho ngoba ngikusho mhlambe ngazothi mhlambe ngiproud ngakho ngikho proud. Izimo engidlule kuzona. Mina ngibuye ejele. Ngibuye ejele ngihlala 18 years ejele. 18 years ngihlala ejele. Sigwebena ngesigwetshiwe ngangigojwe 95 years. Ngiya kulento yokuba remorseful nokubona iphutha ukwazi ukumukela. Ever since from a court simbona lusisi. I can assure you njengamanje vele ukuthi noma siphuma siye ekhaya noma elibeka uxolo kuPhakamani akakafika ukuthi aligqoke. Uxolo lakhe ngempela liphume kuyena asingempela njengamanje ngiyabona ngenze wrong. Futhi esingeke simphoqa ngenkani ukuthi lento ayingene emzweni yakhe. As much noPhakamani naye ukuthi singeke size sikwazi ukuthi sithi simforce uPhakamani ukuthi mukela uxolo.
kuyoba kuyena uphakamana ukuthi isikhathi sonke siyafika kuyena ukuthi uyalimukela yini, but ke kukhona konke okuzokwenzeka okuzohamba, sizofika isikhathi la khona usisi azokugqoka khona kugcwale ke negazini njengamanje ngempela ngenza into wrong. Ngeke njengamanje kwenzeka, yabo, because njengamanje usanomfula safuneka ayojomba, yabo. Asilenzeli uxolo ukuthi akwazi ukujomba lowo mfula. Umfula afuneka ujombe, makufuneka angene kona umfula abe manzi azola ngaphesheya uzongena kona. But ngiyakulento ukuthi ke nasejele kukhona le part ekuthiwa i-VOD, mabenqamla igama lakhona bathi i-victim offenders dialogue, efana nalesi yenza kanje. Asiqulike icala la, asifaka ama-questions ukuthi wawuyithathephi esidi. Lelo thuba le nkantolo lisazobuya futhi makuthi usigcina ugodwa mhlawumbe isigaba sokuthi ahamba ejele. Leli lisuke seliwona khiyo ukuthi ukwazi ukuphuma ubuyele ngaphandle. Futhi uma ngabe kuukuthi uhluleke ngempela ukukhombisa ukuthi uyazisola laphana, ngoba uphakamani uyobebeka kanje nemehle kanje nophakamani kanje, kuyi-parole board nama-stakeholders angaphandle angakwazi sisi. Mhlawumbe ayobe sekhohliwe, mhlawumbe ingane kumanje esasiya high school ngiyalinganisa. For example, if mhlawumbe bagweba mhlawumbe 20 years ngiyalinganisa. Ingane mhlawumbe ese-primary esazongena e-high school engenabo ngisho ama-social network lapho, engayazi ikhesi yakho, iphuma ingene e-varsity mhlawumbe ifunde iqede ithola umsebenzi. Thola ukuthi yona yobe sisebhodini lakho kanje, ikhesi yobe iyibona ngoba sekubhekwa ifayela, i-treater ngokuthi iyizwa kanje. Uma kukuthi kuyona usa-actor as umuntu ongathi uyavuma futhi awuxolisa, kuya ngaphandle ngoba kungekho sesikuthi enganeni zakho. But njengoba ngisho ukuthi ngiyazi ukuthi sisazofika leso sikhathi leso oyobe usukubona wena futhi ubusubhala incwadi ezobe sesisuka ngaphakathi kuwena ukuthi ngiyaxolisa mndeni wakasibiya phakamane ngiyaxolisa, ngoba kumina okunye nginginothisile doctor ukuthi usisi usayidinga na even i-counseling ngoyena. Yes. Bafethu angaze ngezwakala usisi nje yedwa usayidinga i-counseling nani family eyedwa nje angithi yabo, akwazi ukuthi ngempela imkline kwayena abuye asale igambani kwami elezulu lani igama ubani lethiwe uzoba right lethiwe ufana nomuntu mangabe ekhetha inkosi, mina ngeNazaretha yakhe yebo. Angisho ukuthi unyazo lwethu inkosi ngithi na unyazo lwami angithi yabo, angisho ngabaningi nawe kuzofika isikhathi sokuthi uyimukele lento uyibona ukuthi ngirong la. Yilokho ne South Africa ngicela ukumoka manje, ngiyabonga sengiphelile la. Khona ufuna ukudlulisa? Angikudedele. Ngiyaphazamisa. Ngiyamuzwa ubhuti uMduku akushoyo. Mhlawumbe indlela engidalwe ngayo eyenza ukuthi kungabonakali indlela engizizwa ngayo. Kepha lo indlela engizizwa ngayo isuka ngaphakathi ekujuleni kwenhliziyo. Kangangokuthi even ifamily bingibuza ukuthi ngistrong yini ekuthenini ngingaya since ngibe nokugula emva kokuba sisekhothi. Ngiyazithoba ngingenza konke and ngixolisa kuyona yonke ifamily yakhe uPhamani kanye naye uXolo kanye naye uQobo, ukuthi enginakho nginokwethuka kakhulu, kodwa uXolo lusuka ngaphakathi enhlizweni kumina. Ngiyafisa ukuthi naye ngokunjalo akwazi ukuthi angixolele ngokwenzeka. Angifuni ukuthi angibambele iqhubu kanjoba naye eshethe nakangibambelile iqhubu. Ngokunjalo naye angimbambelile iqhubu. Ngize la ngokuzosithoba ngokusuka ngaphakathi. Ngokunjalo naye ngifisa ukuthi kusuke ngaphakathi uXolo lwakhe. Mina ngingenza nanoma yini yokuthi ngimbone kusasa ephumelela, ngimbone ebuyele esimeni sakhe. Ngalawo mazwi ngisasithoba namanje, hayi kancane, ukube lokhu uyakwazi ukuveza, kepha ngizimisela ukuthi ngingakuveza ngezenzo ngendlela yokuthi okwenziwayo kuyena nami ngikwazi ukuthi ngingenelele. Ngiyabonga. Hayi muzwa kwethu.
Siyabonga kakhulu esasho njalo ulethiwe. Ngiyalithanda mina leli lesizulu. Ulethiwe. Elika princess lihle nalo but ngithanda lika lethiwe. So from now on ngizokubiza ngolethiwe. Yes. Elika mama lelo lelisho umama. Ngizokubiza ngolethiwe kusuka manje. Muzwa kwethu uxolo akuyona into elula. Uxolo akuyona into elula ukuthi lamukeleke. Uxolo akuyona into eyamukeleka kalula. Nokulusha uxolo akuyona into elula futhi. Ngibalile ama principles walo ngokwami nangokwendlela engiyangisebenze ngayo. Istep lesi sokugcina sokwenza noma yini ukukhombisa ukuthi uyaxolisa. Isona step engiyaye ngithi mina isona esibalulekile kakhulu esedlula zonke izitepu ongadlula kuzo mangabe uthi uyaxolisa. Le step sokugcina esokwenza. Uma ke wenza kuyenzeka oxolo uma ufuna uxolo wenze namhla ungamkeleki. Akusho lokho ukuthi yeka ngoba ufuna uxolo. Uzophinda futhi nakusasa uphinde wenze ngoba ufuna ini uxolo. Kodwa muzowenza namhlanje wenze kusasa bese uthi uxolo lwami alamukeleki bese uyagive up. Usuke ungakalifuni uxolo kulowo muntu. So ngiphonsa inselelo mama ngiphonsa inselelo kuwena lethiwe ukuthi njengoba usho ukuthi uyazicommit ukuthi uyalifuna uxolo uyalicela uxolo emndenini wakwamtshali emndenini wakasibiya emndenini kuphakamani nakwi South Africa yonke ukuthi kuze kwafika la esesikhona namhlanje siyanyakaza sinyakazisa zonke indawo sifuna ukuraise more than 1 million ukulungisa impilo kaPhakamani. Asimanga siyaqhubeka futhi sisazoqhubeka futhi mntu sizoyishaya leyo goal. Ngiyakholwa ukuthi sizoyishaya leyo goal. Hayi ngoba siprove point kubani kodwa ingoba sifuna ukubona abantu bebuyisana kuba nokuthula futhi. Siyabonga ukuthi into yenu ayisusanga ukuxabana kwezigodi. Ifakazela into eshiwo omalume ukuthi ba abantu bokuthula. Ngoba eminye imindeni ngabe sabona kushiswana kuyiwa ngapha kuliwa ngenxa lesisehlakalo. Siyakuncoma lokho ke emndenini wakamtshali nasemndenini wakasibiya ukuthi bathe bebhekene nesimo esinzima kangaka kodwa bathathanga ibhamu noma bathathanga ikhala banazo bathi simfuna la owenze lokho nathi simbonisa ukuthi singobani. Ngicabanga ukuthi ngabe senza iphutha masingakuncomi lokho ngoba abantu abaningi mabehlelwe impendulo yabo kuba udlame. Uyabo so bafowethu njoba nikhona njengomalume nobaba kaPhakamani na wonke umndeni wakasibiya nawakamtshali asikubonge lokho. Kusikhuthazile nathi njengabalekeleli bethuleleni ukuthi no asiqaleni le ndima. Akusho ukuthi njoba siyiqalile manje siyayiphetha manje seyilungile futhi ngoba njoba ngisho ukuthi uxolo ulicela namhlanje ukhombisa ukuyisola ulucele ulindele ukuthi ungenza noma yini. Kwesinye isikhathi umuntu ocela kuye uxolo ngenkathi uthi ngingenza noma yini ngicela uxolo uthola ukuthi akakabi ready ukuthi angasho ukuthi cha mhlambe kuze ngiphole awunginwayela. Uthola ukuthi akakabi ready ngoba uxolo luyijeni aluyona alifani nemali oyiphendulayo uthi inama side amabili. Uxolo lujulile lude. So ke kuyadinga ukuthi nani ni umndeni lethiwe nabasekhaya nabangani nikwazi ukuthi uxolo luyindimende. Ningakulindeli ukuthi mawuthi ngiyaxolisa sokuvela kube uamen sesixolile. Nikulindele ukuthi luyindlela ende umndeni nunika isikhathi sawo ukuthi ufinyelele la khona ulwamukela uxolo. Kanjalo nawe Phakamani uxolo luyijeni. Ngifuna ukuyivala ngalokho nje ukuthi
isiqalo lesi. Singama Afrika, singabantu abamnyama. Niwumndeni, ningabantu niwumndeni, niyakwazi ukuthi nihambe niye komunye umndeni niyothi cha siyaxolisa siyayithoba. Uma nje kodwa ke awuveli umuntu umehle ngaphezulu uyacela. Senginikeza nje isiluleko. Uyacela mama njoba uxolisa uthole lelithuba. Uyacela ucele kaSibiya ukuthi ngiyacela ukufika ngizoxolisa ngesenze sehleka. Singama Afrika senza njalo thina. Uyacela ma futhi bengakabi ready ukukuvumela ukuthi woza ukubekezelela ukwamukele lokho. Mase be ready bethi woza sikuza ukuthi uthini. Bese nawe udonsa bakho bakuphelezele uhamba uthi ngiyaxolisa. Ngoba ufuna ini uxolo. Ngizwile ukuthi uthe wake wazama ngisho imali uthi uzama ukuthi uyalekelela wenzani. Wabona ukuthi awamukeleki. Kungakuqeda amandla lokho. Umuntu akaxoli manje. Uxolo luba yiprocess. Kodwa qhubeka uluzama uxolo ulucela futhi ukhombisa ukuyisola kanjalo nawe dadewethu ukhombisa ukuyisola ukhombisa ukuyimisela ukuthi uyaxolisa bese ukulindela ukuthi noma kungakuthatha izinyanga noma kungakuthatha iminyaka ukuthi lwamukeleke kodwa uzolokhu njalo uxolo ulucelile ulufunile uzulithole ngoba ufuna ini uxolo ngoba usho umuntu uthi ngiyaxolisa sengixolisile ke xola phela you understand akuhambi kanjalo even if it takes months it is okay that mama ufuna ukusho imizuzwana nje usho nje ukugcina bese siyalivala uhlelo lwethu. Ngiyabingelela futhi okugcina ngiwumama Mahadebe. Njoba ngilucizelelile uxolo lokuthi ngicela uxolo. Ngiyagcizelela ngiyaqhubeka ucela uxolo wesokunakele. Engikuthanda kakhulu namhlanje ngizithola ngilapheka ngaphakathi kumoya wami. Njengoba ngiphethe isikuphu samahewu nje ukudla ngisakwazi ukucabanga izimo ebengizibuka zenzeka enkantolo. Namhlanje ngithola indlela yokuthi ke ngikwazi ukukhipha okungaphakathi enhlizweni yami bese ngicela uxolo. Ukuhlala kwami kule ndawo enhle kangaka. Khona into engizwayo ngaphakathi. Ngakho ke ngicela laba bantwana abawomalume kaPhakamani. Ngicela uNkulunkulu ngoba mina njoba ngiyimina nje. Uxolo lwami ngeke lwanele uThixo engimkholwayo mangabe engekho. Ngiyacela ukuthi ngaphakathi enhlizweni zabo aphathe indwangu yokuwasha akline kahle ngaphakathi enhlizweni behlele ngezansi. Ngelinye ilanga uThixo ngiyazi ukuthi mhlambe sesingagcina mhlambe sesiwumndeni beside othandweni lababili kodwa nje ukuhamba indlela umdu nobaba uThabekhulu abasihlalise ngayo la ongenzeka ngelindanga gcine sesithiwa abangani laba kanti asibona abangani kodwa sihlanganiswe izimo ezibhlungu. Ngiyacela kakhulu ngicela ushwele komalume ngiyababona ukuthi babhlungu kangakanani futhi kube mhlambe kusesigcawini ngabe mhlambe bayashaya ngoba phela thina singabantu besifazane awekho amadoda bebizolwa nawo la kodwa abakwenzile lokho baliveza ilaka labo ukuthi banobuhlungu kangakanani. Umama ungenalutho mina kodwa ngoba ngiyakholwa ukuthi wangilethe emhlabeni wangilethela ini. Ngiyakholwa ukuthi lokho engifisa enhlizweni yami uma besixolela noma bengixolela noma bexolela indodakazi yami ngeke bangixolele mina bengixolele yona bazoxolela yona bese bexolela mina nje ubizalwa yimina bese bekwazi ukuthi bamukele uxolo base belikhipha ngomlomo ukuthi siyanemukela uxolweni lwenu. Kuningi ngifisa enhlizweni yami kodwa ngicela nje ukugoqa ngibe mfishane kodwa into ephakama kakhulu enhlizweni yami ngicela uxolo. Ngibhlungu mangibona umntwana nje ngingakwazi ukukhipha nalutho noma enginakho ephaketheni lami ngithi mntanami ngicela wenze kanje okanye mhlawumbe akakwazi ukugeza ngensipho nani othile esimene esamehlela ngaphezulu njengemvula
ngifisa abathobeka angithandi bengafisi ukuthi kube khona impikiswano kodwa ngiyabona ukuthi lo wami une-enga kakhulu ngoba bese ehlala endlini engasakwazi ukuphuma ngezinto ezithile mina angangifuni ukubuyela emuva mase ngidlula entweni ngiyadlula bese ngiyalahla kodwa nje ngicela kakhulu uNkulunkulu ngicela ngehlele kulabo abantwana ngelinye ilanga mhlase kuvuma bemukela uxolo sikwazi ukuphinda futhi sihlale sibe ndawonye sibe umndeni engihluleka ukuchaza abanye bayethi umndeni ufana nembumba sikwazi ukunikezelana amazwi amnandi singajikelani ngamazwi amabi okwami nje uNkulunkulu kakhulu engicela ngihlisele khona kubona ngicela uxolo uThixo uma ngenzele lokho ngabe kuphelisiwe ngoba engingakwenza manje noma ngikhuluma manje kunengenayo uThixo phakathi ngabe ngifana nethini eliba ngumsindo lingenalutho libanga labantu umsindo ilokho engicela kakhulu umndeni kaHlabangani umndeni nokaSibiya kakhulukazi Phakamani mfana wami ngicela uxolo besingazani namhlanje sesiyazana kubhlungu njoba ngisho ngithi kweyami indodana angazi ukuthi ngazizwa kanjani kodwa ngoba ngumzali ngizele wena ngaphinde ngizalulethiwe ngicela uxolo ngicela ubambiswane ukuthi into nento ezokwenzeka kusukela manje kuya phambili sikwazi ukubambisana ngicela nimukele uxolo lami nimcele ngeNkulunkulu emuhle nigcine nivuma ukuthi cha siyalwemukela uxolo ilokho nje bengicela kakhulu ngiyabonga Ayike muzwa kwethu siyabonga kakhulu ngizobuyisela intambo kumuntu ngaphandle makukhona ofuna ukuthi asho kokugcina omalume ufuna ukusho nje okufushane asimdedele asho nje okufushane cha asibonge ithi ake ngibonge kakhulu nje Thabe khulu siyabonga bhuti igalelo lakho likhulu kulamazwi oswakhulumile nje adlulile anamandla ngendlela eyisimanga siyabonga la umlayezo mama enokhiphile uyezwakala ngicabanga ukuthi okushoyo kuyezwakala sokudlulisa njengoba kunjalo nakwabadala njengoba ngeke ngakuveza phambili but nje bengifisa nje ukusho nje kakhulu siyabonga neyalo oyikhiphayo Thabe khulu zibaluleke kakhulu zihamba ibanga elide engifisa nje ukugcizelela kubantu abakulalele nabayibonile lengxoxo ile eyokuthi singabantu eSouth Africa ke sifunde ukubekezelelana ake sifunde ukuphilisana ake sifunde ungayixaki ngento engekho uyicontrol yakho ngoba into esibulala kakhulu nesiholela ezimene ezifuze lezi ukufuna ukulawula into ongeke uyilawule isinqumo somunye umuntu ongeke uzosilawula uma ukhethe ukuphila nomuntu ukhethe ukuphila nakho eyilento ayiyona mukele eyileso simo ayiso uma ekuxaka noma ekunika inkinga zama ukuqhamuka ngendlela okuyilungisa leyo nkinga kunika yona number 1 okwesibili uma ubona ayilungiseki kuyakubiza ukuthi funda ukuphila nayo mawusayidinga ikhona eyileyo inkinga ayiyona uma kukuhlula futhi lokufunda ukuphila naye ungakwazi ukumnika ispace uqhubeke nejourney yakho ngoba kucaca ukuthi indlela zenu ayihambi ngendlela efanayo so ke ngicabanga ukuthi into engasisiza nengasiza imindeni eminingi nengasiza abantu abaningi esisize sonke ingazidlulisi ezimoyeni ongayicabangi nongayifisi ngoba kubhlungu kwehlelwa yinto sikwehlele igigli isingaka uthi uyayibalekela akwazi ukuyi-avoida ngoba ikumbethe vele kuwena okuningi njengalokho okufuna ubulungiswa ngokwesystem lesinayo hayi angisho ukuthi ngiyayigxeka angisho ukuthi ngithini kodwa nje kukancane ukuthola ubulungiswa obright masingafunda ukuphilisana singabantu singaphila kahle kabi angazi ukuthi yini lengaka edale kubantu ukuthi sibe nobulwane omngaka ubona ngisho emgwaqeni nje basebenzisa umgwaqo abantu banamandla endlela eyisimanga bafuna ukushayisana namunye uthi uyabale kuyale ake sifunde nje ukubekezelana ulawule lento khona kuyilawula singaphila kahle ezweni abantu babethandana ababekezelana bento uma lo nomunye echeat ejole enzana okwakhe lo uma usabona ukuthi kuyahlaleka kokho uhlezi mangasahlaleki akusahlaleki yabona ayikho into ozoyenza uma uzama ubona hayi ungancika nawe lo uncikile
ngoba kubhlungu ukufika kulesi sigaba. Yazi uma usuwenza isigameko ofisa ukuthi kuthiwa kusona esakho, awusakwazi ukusikhumula, ibhantshi lithungiwe lithi ulimbethe kuyinkinga leyo ongasazi oyithini and futhi elakho. Kanti nje ngento simple zilawule, yeke ukufuna ukulawula into ngeke uyilawule, ngoba njengoba ngenza example nje ngomgwaqo, ngeke ungene uthi usuhlezi emva kwe driving wheel steering yomunye umuntu. No, uyile yakhe imoto ozokwazi ukuyidrive uyilawule, uyibhekisela ufuna ibheke khona. Nawe nje basingabantu bafowethu, masingake sifunde lokho, angeke siyithole silesi sigaba, angeke siyithole sinjani sophila kahle bafowethu. Kodwa ke njengoba nikhona bethuleleni, nikhona nonke ngendlela enisebenza ngabo bafowethu ne-team yonke, siyanibonga kakhulu. Lokho ngizokuqhakambisa kakhulu ukuthi siyanibonga bafowethu, uNkulunkulu ngathi enganisiza nje, nibekezele kwesinye isikhathi akuze kubalula, nibekezele kuhle. Siyancoma kakhulu bafowethu, ngiyabonga kakhulu bafowethu. Yebo. Selambile Jona. Selambile inhloko ikhona Jona. Into yakhe. Cha, ngezwakala engakusho nje njengoba senibekile ukuthi cha uxolo lona awuvele nje uxole nje ngaso leso sikhathi leso. Ake sithi ngoba siyakholela singabantu abakholwayo ngokuthi siyazi ukuthi uNkulunkulu bekhona uyaphila. Asithembe ukuthi mhlawumbe isicelo senu ngelinye ilanga siyokwamukeleka. Engakusho nje lokho kodwa ayo kwamanje, not ukuthi ngithi ayo kwamanje ukuthi ngeke kwenzeke, kungenzeka because nami ngiyafisa nami ukuthi yazi ngengidlule nje kuyo yonke lento le. Ngiyafisa nami ukudlula kuyo yonke lento because manje kuyangisinda nami lokhu ngibhekale but ukufesa nje impilo ukuthi ngikwazi ukuqhubekela phambili njengoba ngizama nje kwenzeka. Ngicabanga ukuthi ukuqhubeka ngenze ngalendlela engenza ngayo kuyongisiza kakhulu ukuthi nami ngicine sengikwazi ukwenza ezinye izinto ebengiyitshethi ngeke ngikwazi ukuzenza, njengoba ngathatha igxathu ngilokuqala ukuthi ngikwazi ukuthinta abakathuleleni. Ngicabanga ukuthi kwase kukhona uqala indlela enhle lapho okhombisa ukuthi ngiyafisa ukuqhubekela phambili because ukubamba amagrudge ngeke kungisize nami. Ngicabanga ukuthi okusekuyokwenzeka ngendlela ukuthi uxolo luhamba kanjani. Ngiyabonga. Kwalenkosi. Balaleli emakhaya, babukele emakhaya, South Africa yonke. Sidlulisa ukubonga kakhulu nakubathameli bethuleleni TV na kumndeni wonke ukhona la phakathi kwethu ne-team yonke nobaba uMdu umsebenzi awenzayo muhle kakhulu, uyabongeka. Nami ngeke ngibuke ngithi ile ndoda yazi yayinikela yasebenza ingezuhola ingezuthola imali. Ingakho nathi singena sithi hayi asibambe ixalaba la singabamba khona. Sifuna ukuthi ke sisi sikhona ukukunikeza usizo la kwithuleleni, sibanikeza usizo abantu thina esingodokotela nama social worker nama psychologist esibe sisebenzisane nabo. Baningi abavelayo ukuthi hayi sikhona ukukulekelela sikweluleke nala udinga ukululekwa khona. Akumina ngedwa, baningi esisebenzisana nabo abafowethu abazonikeza usizo nje free of charge, abalethi invoice kwithuleleni. Njoba senza suke sizosiza umphakathi. Sifuna ukuthi ke nawe usizo lukhona mawulidinga, uphakamani uqalile uyaluthola usizo, simlekelela ngendlela esimlekelela ngayo. Nawe mawudinga usizo lukhona, siphoqe umuntu kukuwena mawudinga usizo, sikhona ukuthi sikwelekelele usizakale. Sifuna ukusho ukuthi iGBV bafowethu ikhona and into eyenzekayo namanje yenzeka, isimo esibhekene naso, isihlava esibhekene naso eSouth Africa, hayi South Africa kuphela, ikhona nakwamanye amazwe, kodwa isimo esingasinqoba
asizimiseleni nje siqhubeke sisebenzisane sibambisane siyoyinqoba into ye gender based violence sikwazi ukuthi sibe nomphakathi ohlalisene ngokuthula. Kunamazwi ashilo lapha ohlabangana abalekile ukuthi mawubona ukuthi hayi ngathi siyagejana hamba siyayithi ama red flags mawabona ama red flags ubona ngathi akuhlangani kahle kungcono ukushiya kusakhanya kungabe iminyama. Siyakufundisa lokho kakhulu umuntu mawubona ngathi kunenkinga amtholela usizo mayengalithola usizo noma engalwamukela usizo bonke hayi ngathi sizoze kufike la silimazana khona sheshe uphume lapho usheshe uhambe. Ngiyaye ngisho ke mangiluleka kwi gender based violence ngithi uma ningaphathene kahle kungemnandi akuvaleliswa kulolo thando lolo uvalelisa usuhambile ngoba abantu abaningi sekuqwashisa nje umphakathi wakithi balemazana abanye babulalana ngenkathi omunye ethi bye ngathi siyahlulana. So ke ungagijimeli ukuthi bye ububone ukuthi ngazi ukuthi kukhona nokubambana ngeyihluthu la kumele nje unyamalale bese uvalelisa usukude ukuthi ayi cha sekubhabhayi wami lowo ngoba kuyokwenzeka ungaphuma eminyango noma yena ngaphuma eminyango and mayengaphumanga noba uyahamba nawe uyothothoze iseleni. Asithandi ke ukuthi kube njalo sikhona ukumsupport usisi sifuna ukusho futhi sigcizelele ukuthi lolu hlelo besilenza namhlanje alo replace uhlelo lwenkantolo. Uhlelo lwenkantolo luyaqhubeka futhi asihlose ukuliphazamisa. Inkantolo izoqhubeka yenza umsebenzi wayo ngendlela eyenza ngayo. Thina sizokwakha isizwe sizohlanganisa imindeni sizokwakha uxolo siyazi ukuthi uxolo luyakhiwa. Indlu ke awuyakhi one day uyakha insuku ngeinsuku iziyakheke iphele uzokwazi ukungena uhlale kuyo ngaphakathi. Siqalile ke namhlanje sakhe foundation yoxolo ukuze kube nokuthula lolu daba luphethe kahle. Siyabonga kakhulu anginishiyele ke kumntu. South Africa siyabonga sesigoqa nje njengoba nje kade ebeka impela umalume lapha esho ukuthi ke uxolo ulicela namhlanje mhlawumbe lingafiki namhlanje nami lokho ibe ngisho nje ngofakazi wakho njengoba ngihlale 18 years ejele ngagojwa ngaboshwa 1998 ngagojwa 1999 ngalicela uxolo ngo99 2021 it's a pity because ifamily kamufi ehlala eGermany but uxolo baze bakwazi ukuthi banginikeze lona ngo2017 kwayima bemukele ukuthi hayi cha sekuyafika ukuthi simxolele. So ke namanje ngisho njalo ukuthi silicela uxolo esho nomfethu Phakamani ukuthi kuzofika singakuphoqi kuzohamba kuze kufike sisi yabo nakuwena futhi uzohamba kuze kufike ngempela uyibone ukuthi yabo ngempela engakwenza ku wrong. Ithi phithi ngoba ke siphila kulomhlaba esiphila kuona onemthetho kahulumeni obonayo ukuthi nibade ngisho nje ukuthi ayi kuyaxakaxeka kuthina amadoda ngathi kunzima kakhulu impela singaphansi yabo singaphansi nje futhi ngalendlela if singasukumi sisupportane thina ukuze sikwazi ukuthi masikhala kunabantu besimamenani nikwazi ukusiza ukuthi cha sikhala isilile sodwa sonke kunje kuphela okwamanje thina sicindezelekile. Yilokho South Africa kune account ke ngane zakwethu kaMfethu Phakamani trustee engithe ngizocela ukuthi ke umfethu Phakamani benayo usisi ukunxenxa kakhulu ukuthi ke bayacela lekeleleke. Ngicabanga ukuthi nalokho usisi ngaba yixhathi elikhulu naye kuphuma ngasemlweni wakhe ukuthi uyacela ukuthi alekele uPhakamani ukuthi isizwe simlelo Phakamani kwazi ukuthwala le mali ukuthi umfethu ahambe ayolungiseka. Sibuye ke siqita ingoma sidla inyama Jongo. Siswami wayethanda kanje inyama nisathandana? Into zakhe inyama. Wayethanda kanje inyama? Hayi Jongo kulungile futhi sisazoyedla inyama sisaphila nje. Malume siyabonga. Siyabonga mama. Siyabonga. Dadwethu. Siyabonga nawe sisi. Doc ngiyabonga. Sisomncane noma ucashile nje ne-team yonke. South Africa siyabonga. Sicela ukuthi sivale la kodwa ke sizoba ne-session encane nje la ngifisa abahlale bobabili khona basiphe le account umfethu Phakamani benayo sisi. Siyabonga. South Africa siyabingelela kuphi nakuphi lapha nikhona nibele umduduza mkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni organization. Sinibingelela ngane zakwethu sisakubona umkhankaso wokulekela umfethu Phakamani wakasibiya
nangileceleni kwami lo owalimala ngokushiswa nge-acid eshiswa umuntu ethandana naye sisanxenxa kakhulu ngenza ukuthi ningene kwi-account yakhe le ukuthi sidonate kuyona i-account yakhe yokwazi ukuthi akwazi ukwenza i-plastic surgery. Mfoka Phakamani, Yebo. kunjani mfethu? Kuyaphila kunjani? Ngiyaphila mfethu, ngiyaphila. Ngicela uphinde mfethu unxenxa abantu mfethu nokubakhumbuza ukuthi ubani engikhuluma naye. Umuntu okhulumayo uPhakamani wakwaSibiya lo owalimala ethelwa umuntu ayithandana naye nge-acid. Yes mfethu, ngicela ufunde i-account yakho mfethu, ucela ukuthi i-account yana. I-account engaphansi kwegama elibhalwe ukuthi Phakamani Sibiya Reparation Funds. Uhlobo lwebhenki esisebenzisayo u-FNB. Bese ngicela ukuletha i-account number yakhona ithi it's 63 09 41 94 255. I-swift code yakhona kulaba abasemazweni angaphandle abangafisayo ukuthi mebebona ukuthi bebona lesi story befisa nabo ukufaka isandla. I-swift code yakhona it's FIRNZAJJ. Ngibonga kakhulu. Cabanga ukuthi ilokho okubalekile. Yes, South Africa ile nje i-account yakhe yokuthi mfethu akwazi ukwenza i-plastic surgery ngoba i-plastic surgery yakhe sathi basenze quotation yakhe it's close to R1 million, but njengamanje ke we are nowhere to be there, but in the leswa sizocela kunina South Africa ukuthi silekeleleni ngama donation akwazi mfethu ukuthi abuyele esimeni sakhe naye alunge abe umuntu ebantwini njengathi. Siyabonga South Africa, nisale kahle emakhaya. Siyabonga kakhulu.